Ngingenile manje ngisosontweni, not knowing mina ukuthi labantu laba, whatever bayiphushayo, i-cult. Yebo nje. Lo muntu lokhona ukubiza idlozi, ne? Yebo. Idlozi elishonile, abize ugogo wakho, akutshele ukuthi lo gogo wakho or umkhulu wakho or ubani wakini washona, uso so so so, akudescribe le. Ha. So akuna peace ebathi umuntu una unemali, ayikho there that peace. I-peace is whereby umuntu a accept uChrist Amen. as awumsindisi wakhe. I am there ukuthi babiza uNdlovu. Lo bizwa spiritually. Ya. Manje. Ubizwa spiritually. Bakhande ngila ukuthi bazoyenza i-accident. I am there, I'm listening ukuthi bayikhanda Hayi wena. kanjani. Bebenza nama accident khona la. Ah, churches were there. Mina angi-understand le game le yamapostoli, ukuthi le game le yamapostoli ikanje, mkhulu. Welcome once again kwi-Kota 2 Media. Igama lami nguMduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele, sibonge umoya ongcwele, sibonge nje presence yakhe ehlale khona phakathi kwethu. Sibonge futhi nokuthi sihlangane nani bazalwane, siyanibingelela, siyabonga niya subscribe, niyakhulisa lo msebenzi, na like, niya commenta. Sibonga nje yonke inhlobo ye-support eniyenzayo. Mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nale channel, ngizothi mina ungashintshi, ungayindawo. La ekhaya ke sikhuluma nje indaba ezimnandi la eyithinta nje umuntu kanye noNkulunkulu. Asinakho kunye sikukhulumayo. Ngiyathemba ukuthi sothi siqeda la nakanjani uyobusizakele. Senginibongile nje bazalwane, kuningi enikwenzayo, yonke i-support enilethayo, siyabonga kakhulu. Channel members, siyanibonga nonke. Nemikhuleko, siyabonga. Inkosi nje inibusise, inigcine. Angingedwa ke namhlanje, as usual. Ngihlala nje nginabazalwane, namhlanje nginomfundisi. I believe umfundisi, but yena uzongicorrecta ukuthi ngimbiza right yini, uBen Sebola. Ngiyathemba ukuthi konke nesibongo ngikubiza kahle. Nginaye phakathi kwethu. Before sekude nje, ake simwelcome, sikubingelele. Baba. Yebo. Yeah, ya nya ngiyathokoza kakhulu ukuba kule show and also ukushare istory sika uNkulunkulu nejourney yami Amen. phezukwayo. Amen. Ba siyabonga. Hayi, siyakwamukela nje, ukhululeke, sekhaya la, urelax. Ngifuna nje ukuthi ushare ufree. Ya nje, ukhululekile. Ngikubiza right mangithi umfundisi, mhlawumbe umprofeti, mhlawumbe umvangeli, angazi. Ubishop ba. Oh yes. Bathi Bishop Sebola. Bishop Sebola. Oh yes. Yebo. Hayi, siyajabula ufikile. Ngiyathemba futhi ukuthi unobufakazi obukusosa endlini wazofika la. But ngiyaye ngicele something nje before singene kufakaza umuntu obusuke bomsusile. Ukuthi uma u free, a little bit, not too much, a little bit ye background yakho, ukuthi ngubani uBishop Sibula before ube uBishop, ubani, yazi nje that part isuke iyi-testimony yona ngokwayo. Someone yam uplifter somewhere. Yeah. Mina ngokuzalwa nangokukhula ngumuntu okhulele eThembisa. Oh okay. Ya, ngikhulele eThembisa, ngafunda khona isikole. I-primary ne high school until ngizoba ngiya e-tertiary. So ekukhuleni kwami ngikhule ngumfana se waselokishini like any other guy. But then ekukhuleni kwami ngikhulela efamilini ekhonza uNkulunkulu, noma besithi beyikhonza uNkulunkulu ngoba thina besibancane. Ugogo wawumprofeti and then umkhulu waye umfundisi. So yebo, ukukhula kwami ngikhuliswa mina abantu besifazane, but abantu abesifazana ababe bekholiwe, ugogo akholiwe kakhulu and then no nomama akholiwe. Kakhulu, yebo, yilabantu laba engathi bangikholisa noma bengikhula nginabo abomamncane. Yes, so ekukhuleni kwami sakhula ekhaya kwakusontwa e St James, kuyisonto lamapostolo, kushawa isigubhu, kodwa because of umama beyangaphansi kwagogo, ugogo akhonza khona. Then umama wafika la yena sekayikhulele khona, wayongena esontweni yena lekaShembe. Nathi we had to follow her esontweni likaShembe because of yena. So mase sifika lapha esontweni likaShembe ekukhuleni kwethu, sathi mase sikhula nathi saba nama options. Sa mina ngahamba ke ngayosindiswa, nomfowethu hamba wayosindiswa. Saba abazalwane, so saba enkonzweni ke yabazalwane, sa sakhonza la kubazalwane. Ngaya ku Bible school mina yobuzalwane, but at that time bengasumfundisi, bengasi, yeah, I was just an ordinary member. But bokuna this burning calling that I cannot say a desire, because if I to say a desire, it seems ungathi into ayifuna yimi. But there was this thing bengiphusha to say ukuthi hamba ungene isikole, so I had to engage upastor esontweni to say ukuthi, "Pastor, a a a ijourney kaNkuluNkulu or noma embusweni kaNkuluNkulu, there is a calling, there's something that says I must participate." Pastor wathi, "No, go ku Bible school." Then I went to Bible school. Then ngaqala lapho ke. Yeah, ngaqala lapho ngobufundisi. Yebo, uma usushintsha akazange aphatheke kabi ugogo because unithathile wanisa lapha ya kwaShembe? Because yena bebelieve ukuthi iyona ndawo eright. Akuzange kube nekuthi awu manje why seniyakula ngapha, yabo? Okay, unfortunately ugogo mase sileka Shembe, ugogo washona. Ugogo washona sisese lapha kaShembe. Yes, ngoba I remember ukuthi there was no other church beyingaphusha ugogo ukuthi angcwatshe. Wonke umuntu besekalandela umama ngoba umama bokusisi omdala and then bekane influence efamily, so ama decisions bekawathatha aye engathi wonke umuntu osefelini usefamily fana nomalume ade la ekhaya senza so. Uyabona, so ugogo wayeseshonile, but then sathi mase sise esontweni thina sesimuvile from ka kaShembe, asithi sesikaShembe, mase siphuma sizoya ebazalwaneni, umuntu beyangaba nenkinga at that time kwakuma, yeah, ngoba ugogo yena beseka Besengasekho. angasekho. Yes, hayi no, kuyezwakala. Hayi, uma ngikulandela ukhulele nje endleleni yasesontweni. Eh, endleleni yasesontweni. Okuningi akuzange kube khona, just nje busesontweni phela ukuthi ke kokuhlukahlukana kwawo. Hayi, kulungile, siyabonga, buhle lobo bufakazi. Kaningi sijwayele, ngijwayele kakhulu ukuhlangana nomuntu othi, "Hey, mina ngiqhamuka," so mangizoza umuntu othi vele ngikhulela, yabo nje, endleleni le ya. Siyakubonga lokho. Ake ngidedele kuwena ke ngoba nakho khona and angazi ukuthi imessage ayiphethe ithini, but wena uyayazi. Ake ngikulalele. Nginikeza nje kuwe konke. So from lapho sisebazalwaneni, so yithi labo umfowethu ukwelinye isonto and then mina ngikwelinye isonto, mina bengise Faith Mission. So our church, like, was, it was just a charismatic, a big church, close to 1.5 people, like like a very good inspirational church, like la umoya wakho uzofila khona good about Christ. Amen. So besesontweni yonke into be right, but emasesontweni mina benginalento le yokubona things. Yabona, bengina like umoya, one can say ukuthi bona just a prophetic spirit, because of I could see things, I could sense things, I could share what I see about you, uyabona, to say ukuthi this is what I see ngawo, yabo. So kwafika isikhathi lo ngiyaphusha ngisesontweni, but there was a time whereby mangizocala ukuya esontweni, ngithola i ukuthi mangimele ngingene egedini yasesontweni ngikhalelwa isigubhu. Awu. Uyabona, bengikhalela isigubhu, but the drum esishawa bengishaya ngizwe esiswini, but at the same time ngizwe emadlebeni. Emadlebeni, yabona. So at that time mina ngokomsebenzi, mina I'm a businessman. Yes, I do events management, I do i real estate, I do i consulting in terms of ama lona ama events for ama logistics, but in terms of events management, that's what we do. We do also ama concerts, like big concerts. So there was a time ngilo ngomzalwane, before I get ku story ngichubeke, besibize, I think, ne Black Motion. Black Motion bayikhona. I was on stage. Black Motion banokuthi mabadlala the beat yabo, bane isigubhu abadlala stage, like, yabona, se drum. I-drum, Yabona, ya, se drum makayidlala beyigijima nomoya wami. Uyabona? So thola ukuthi I'm the host, but ngigcina sengihleze emotweni because of that beat, yabo, bese ngithatha somewhere. So the following day, it's Sunday, I go to church, but mangise church, makumele ngene esontweni, kuna the beat ekhalayo kimi. So that And beat izwa mayiloku ekhaya, ngithi, man, le beat le yokucala abe ngi-ignore, kwesi-2 bengi, kwesi-3 ngithi, man, le beat le bekhala ekhaya ngikhula. Uyabo? Le beat bekhala ekhaya khona ngoba isigubhu uyasizwa, uyabona. Sizwa uwe wedwa futhi. Sizwa yimi yedwa, but mangena esontweni, igatari lidlala esontweni. Yes, akunasigubhu. Akunasigubhu. So ngelinye mangizoya iSunday ngesontweni, ah, si right, ufakela amasuti, ngiyayizwa manje lento iyabuya, but mayibuya ngithi noma kufika ungathi kufika ivoice kimi to say ukuthi hamba ufuna lesonto leli elidlala lesigubhu. Uyabo, ngisuke mina ngalelo langa lelo ngiyofuna lesonto, but ngikhumbula ukuthi no, la ngala ngihlala ngakhona, ah, ngisethembisa, but ngihlala eCaptain Park. Nginokuthi mangidabulapha kwelinye isuburb ngibone isonto and la sonto lelo, like, badlala isigubhu. Ngithi no, ithi ngiye kulo ngoba liseduze nala ngihlala khona. Ngigijime ngiye khona, ngifike ngene khona, maba masingena kudlala lesa sigubhu lesa, umoya wami uthatheke, uyabona. Kuba umuntu ngathi I'm overwhelmed nge Holy Spirit now, uyabona. So ngithatheke, but no one onginoticile because of bengibana lento leyo yokuzibamba, like it's a foreign area, yabona, and I'm not kulela church, mina ngumzalwane, but at the same time kuba ungathi ungathi dala ungabona ngila. La. Yes. Isonto lini leli? Ipostolo. Oh, ipostolo. Yes, ipostolo. So kuba ngathi kudala ngila. So isonto lihambe, maliphela isonto, then I felt good, very good, yabona. And mangihamba nasendleleni, I was happy, at peace. Ngithi, I know I'll come back, but mina coming back, i doctrine ingangithathi because mina ngumuntu kaChrist. Uyabo? Yebo. Iyangithathi, like, but yona I felt so good, yabona. Maybe how people articulate izwi likaNkuluNkulu, I don't know, but the content yiyo le bengidisturb, but the teachings yizo lezi bezingidisturb because I'm used ebazalwaneni ukuthi ama teachings akhona as are specific. And then you can ungene esontweni, mophuma uthi ngiyekhaya, but you'll know ukuthi esontweni bebakhuluma ngani. But kulapha, yes, things zayenzeka, but mangakutshela ukuthi lalelanga lelo kukhulunywa ngani first day ngiya, ngoba first day esontweni uba ne-experience. Angithi yokuthi the first day ngiya esontweni bebakhuluma ngento eso, but lapha I cannot tell, but I can tell e Faith Mission ukuthi on the first day mangiya bebapreacha ngani and who was preaching, and it was many years ago and that person passed on, uyabona. So ngiphume sharp, but lento leseyiza ngamandla kimi. I started now seeing things ebusuku ngilele noma ngihlezi, so kuba nama visions manje. So mayiba lento lo iza ngamandla kimi, ngisuke mina ngikhulume, ngilanda umfundisi, senior pastor now, ukuthi mfundisi, ephela mina ngiyalimala mina. Mina this is how I see izinto, uyabona. Ngibona izinto ngilele and iposition yami the way kungakhona, mangingena la esontweni nginokukhalela na igubhu, uyabona. But Ngibona so mina athi umfundisi, no, emele uthole i-mentor. Uyabona? I-mentor one will take you through and then you'll start understanding izinto, uyabona? So but ngisafuna i-mentor esontweni. Lento ize ngamandla, mayiza ngamandla, sengiyacala ngiyagula manje. Mangigula ngiya ibhedlela, ngena esibhedlela ngo 9 o'clock, ne? Ngiphume ngo 2 o'clock ntatakusa. Hawu. Mangiphuma ntatakusa ngo 2 o'clock, ekseni again ngo 9 o'clock I go back to hospital. Unani uma wesibhedlela? I don't know. Mabafika lapha futhi, especially mabazocala bathi bangicheck, ungathi yonke le nto leyathula. But ubusukuzwa ama pain mhlawumbe emzimbeni or? Bengi bengilokha, the body belokha. The body mayilokha, uzwe ngathi uvaleka nomoya, ngoba lento le bengihlupha kakhulu, it was ama chest pains. Uyabona? Yes. Ama chest pains mawangibamba, ngizwe ngathi like amadlebe kwami ayavaleka, uyabona? And now you are struggling to breathe. The minute you feel that, you then run kuphi? Esibhedlela, ukuthi maybe la kufuneka nani, nama oxygen. Sometimes uthi uhlezi uzwe ngathi unesifo senhliziyo, ngathi uzowa. Uyabona? Yebo. And then ubone uba dizzy. So more when you see those things, you go, you run esibhedlela. There was a time ngikhumbula ngivuka, lento ngiyayizwa iyeza ngabo ma 11, ngathi no, ngiye esibhedlela. Mangifika esibhedlela bathi kimi, bathi straight to ICU. Yabo? Yebo. Mangifika ICU, ICU ngiyalala khona. Mangilala, the following day ekseni kuza abo doctor bazongichecka, ngoba kuse ICU lapha abantu bashona. So mina zangilala, sithi solo ngivula amehlo, ngithi ngizohamba la. Okay, uthukile. Ngithuke, uyabona? Yebo. Ngithi la ngizohamba. Ngise ICU, abo doctor bafika ekseni, but there's nothing, everything ngawe i-normal. What is happening? How do you feel? Ngithi now I'm feeling good. And akuna ini banginika yona. But I was there the whole night. Bathi asiye wotini, ene wotini the following day sizokureza. Ngithi no, I wanna go manje. Mangihamba manje ekseni, ntambama I go back esibhedlela again. Sure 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 So sometimes ngisema meetingini, lento le iyeza. And mase iza, iza ngamathola ukuthi siyakhuluma so, but mina ngisekho la. Eish. Uyabona? My mind is somewhere, isesibhedlela. I spirit sami like sihlangahlangene, angisatholi ukuthula kimi. So ntambama ngibuyele esibhedlela, esibhedlela ubuyele sengibona ukuthi la sebahlupheka, sengibalekela kwesinye isibhedlela manje. Ukuthi these people, I keep on coming. But mina ngumzalwane, anginale nto leyo yokuthi one must prophesy kimi ukuthi kwenzakala ini. But we keep on praying. But when we keep on praying, ufika nala khona sithi sihlezi khona, ngifeel ukuthi no man, ungathi singangena kule sonto leli, ungathi ngayenzelwa the same things bengizibona kulela sonto leli. Then kube nokuthi sahambe siye esontweni sabazalwane. Masifika esontweni sabazalwane, kube neprophet ethi kimi, no wena kune calling, you are chosen to lead the flock kaNkuluNkulu. Ngithi no, but mina I'm an ordinary member esontweni and in everything. Athi no, there is kuwe. Ngikhumbule ngithi man, mangikhula mina ngisesikolweni, kuna umama waye prophesy my aunt, but maka prophesy my aunt, wathi kuye, wathi lo mntana lo uzuma kakhula, ekukhuleni kwakhe uzofana nathi. Unesiphiwo sakhe sifana nesethu. But mina was listening, kwaba nomunye ubaba, same aunt, ngelinye ilanga sekwelinye isonto, amtshela ukuthi lo uyocedelela afana nathi. But ngikutshela ngento yakudala, ngisesekuphi, kaShembe, kaShembe ngiseseya. But I remember, like I remember now ukuthi kwakwenzakala ini. So iphusheke, iphusheke, ngikhale, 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 this prophet ungitshelile. But angithi sengiyagula manje, ngihlala ngigula nase sometimes ngibele ngiye esontweni, angisakhoni. But esontweni bengiforced khona ngoba kusesontweni. Noma ngisesontweni, manga ukuthi mangifeel isigubhu, angisayi lapha mbana mina ngumzalwane ukuthi ngifuna isigubhu, mara hayi no, lapha ngeke, mina I'm here. So we praying, everything was okay. So manje businesses angithi zisharp, everything is okay. Uyabona na impilo yami isharp. So ngiyagula, but lokugula lokhu ngathi angikuzwa. So kube nokucindezeleka manje kuphi? Ebusinessini. Ibusiness manje seliyavaleka. Nama employees close to 40. Yo. Uyabona? Yo. So abantu manje akusayenzeki lutho, ibusiness movie, izinto zenzani manje, ziyamosheka. Uyabona, senza ama show, we spend 1 million to do a show and then kuleya show leya that million disappears. Akunabantu abezayo, and then we are used to ukuthi we do ama show, bakhipha nase TV. There was a show bayikhipha e TV. That show leya, we got i sponsor, ne? Remember, look, i TV, mabakhiphela abantu e TV, it means ukuthi it's a success Impela kakhulu. on its own. Yeah, ka impela nje. But a television edlala national for people to come, but the people did not come. Yo, akusafani na before. Before bebeza, this time around abasezi. Abasezi. Ish. Yebo. Abasezi this time around. Nkulumo, ngiyakhuleka mina ukuthi inkosi yami, kanti kwenzakala ini? Kanti mase kwenzeka ngihlangane nomunye umama. Lo mama lo ngimazi ngamanye ama project. Mangithola, that's where the story now begins manje. Mangithola lo mama lo, ngikhuluma naye, ngithi, "Azini, ngiyakubona wena umuntu wesonto, uyabona, but mangikhula, ugogo wami bekanokugcoka njengawe, so Awu. uyabona." Athi bekagcoka so, ngithi, "Ya, bekagcoka so ugogo wami." Ugogo wami mina was a prophet, so Ubugqoka kanjani ngaleso sikhathi, ngoba wena ungumuntu wesilisa, gogo umuntu wesimame? No, ugogo angithi bekanokufaka amaduku, uthola ukuthi ufaka iduku elimhlophe. Uyabona, sometimes ufake nesiphika. Uyabona, bokuyilento le mangibona lo gogo lo, nange height bekafana nogogo wami futhi bengibona. Ngithi, "Wena ufana nogogo wami." Uya understand? Oh, sengiyakuzwa. Eh, sengithi, "Man, man, ufana nogogo wami," yena ugogo wami bekafaka so. Uyabona, ah, sijwayelene. Mina ngizokhuluma naye after a year. Uyabona, after a year kula khona ngithi sengifuna my history now, to say ukuthi, man, I'm suffering but I don't know. Lo gogo lo athi kimi, athi, "Nowazini, iza emthandazweni." Yabona, ngiye emthandazweni. Mangifika emthandazweni, ngiyathandaza, lo gogo lo angiprophesy. Athi, "No, wena une calling." And then mawune calling, i calling yakho ukuthi wena kumele ulandelele uNkulunkulu. And then wena ube servant kaNkulunkulu. Then mawuba yi-servant kaNkulunkulu, that's why uzocala khona uphole, that's why izinto zakho zocala khona zivuleke, that's why impilo yakho izobonakala khona ngendlela okumele ibonakale ngayo. Ngithi, "No, but mina I'm a Christian, so mawuthi mina like ngine calling already, mina ngisephulini ne yase Bethesda." Uya understand? Yebo. I'm not outside waiting for a person to take me in. Already, Already. ingilozi yafika, ya cleansa lamanzi lawa, mina I'm inside kuleya pool leya. Athi, "Yeah, but this game is different because kuleya pool leya uNkulunkulu ukumakhile, uyakuthatha wena to lead abantu abakuleya pool." We understand? Yep. So athi kimi, athi, "Une gift, but the gift onayo, une gift ye prophet." Yabona, athi kimi, athi, "No, une gift ye teaching, yabona, to pick, yeah, yokuteach, yabo, but at the same time ungaba i-apostle, yabona." Oh, okay. Ngithi, "Okay, fine," but mina whatever that she's saying, ngifunde kuphi? Esikolweni, ebazalwaneni. I hear whatever ikhulumayo, but mina ngine background to say ukuthi mangisesikolweni, maba discover ama gift wethu, ba discover the very same thing yena angitshela zona, to say ukuthi wena you will lead people ngalendlela, so wena uzoba so, wena uzoba so, ngoba there's exercise esiyenzayo ngama answers. Lama answers angazi mabadlala leya pattern yonke yokukhiphela ukuthi no, uNkulunkulu ukulidele kuphi. Uyabona, naye akhulume the same thing, to say ukuthi ulidelwe la, uyabo. Angicale ke ngithi mina ngizoya kumfundisi esontweni, ngimtshele umfundisi, ngimtshele umfundisi, athi, "No, but wena amanye ama gifts la sikhona ngeke akhona uku-operate here esontweni. We don't prophesy, yabona." So masinga prophesy, ngihlale ngicabanga ngithi, "No, let me go," yabona, ngiye kuleya gogo loyo. Yena mhlambe yena angimentorishe, but mina I prayed, uyabona, Holy Spirit, show me the way. Ngibone same leya gogo loyo. Yabona, ngiye kuye ngithi, "No, I see wena ukuthi wena ungangimentorisha." Gogo lathi, "Okay, it's fine, ngizokumentorisha, but mina I need to initiate you." "How do you initiate me?" "Zoku-initiate as a prophet. Then you'll take it from there, but you must come to my church, and then coming to my church when you will start from the beginning and then ufundise ukuthi lento ihamba kanjani, so that ukuthi makufika isikhathi ukuthi wena uvule isonto, uzolivula under thina and then thina will take you through. And baba apostoli. Baba apostoli. Mina ekhaya, i-ground yasekhaya yini? Yiyo. Amapostoli. Vele, uyabona? Yes. Yiyo le. Okay, sharp. Ngumuntu ebazalwaneni, ngumuntu ongapha, uyabona? Yes. So mase ngale kucala igame manje, ngingenile manje, ngisosontweni, not knowing mina ukuthi labantu laba, whatever bayiphushayo, i-cult. Yebo, njengoba bezoku-initiate. Njengoba bazongi-initiate. So masingene esontweni, singene esontweni thina sizokhonza uNkulunkulu, but esontweni kunetafula abalenze like an altar, ngithi no, not altar, pulpit, to say ukuthi we put candles here and then that's why kuhlala abafundisi, nina ibandla nihlala ngale. Yabona? Yes. So ibandla manihlala ngale, lo mama loya esontweni lakhe, I think masifika bebayi 6, yabo? Oh. And then yena bathi bana 50 years barana Hey. this game. Yo. So my question was that with 50 years, but endlini kaNkulunkulu, why bokungana growth? But at the same time ngithi it is good for me because of bazonginikeza in attention and teach me, uyabona? Oh, yeah, So uqala uba negative, but at the same time uba positive to say ukuthi obviously if ngila I can learn because I'm not here to do what? To stay. Ngene kanti ngena ku cult, ngena, ngene ebumnyameni. Ngene ebumnyameni, masikhonza ngelanga lokukhonza, etafuleni ne, itafula kunendwangu ivaliwe, ngaphansi kwelandwangu leya kunebhodo lemnyama. Ubu aware ngaleso sikhathi? Bengekho aware. Okay, But yinto ibone after. Mang eh beng, first day, first week, second week, third week benga, but makuhamba isikhathi kunezinto uyangiblessa to say ukuthi you need to pray for amanzi, yabona? But manje unfortunately amanzi, ibhodo lihlala ngaseyinyaweni zakhe, so mangidonsa lamanzi lawo ngaphansi kwetafula, always ngihlangana nani? Nalela bhodo. Uyabona? Ngidonsa, ngihlangana nalela bhodo lela. Le bhodo leli, okay, angikho lapho mina, ngishaya ama pain lawa angishayayo ebusuku, ngiba nama attacks. There was a time ngikhumbula bengisim eSoshanguve ne, kushona ubaba. So we hired i motel somewhere. Kule motel, if bebangathi ngumthakathi ngalelanga, I don't know, ngashawa umoya, ngajump embhedeni. I had to round lapha emotel, bangibukele so. Nje wayithola nje uba like more ube in the spirit? Yes. And then wena wagijima? Mina ngagcwala ijaridi. Eh, yebo. And mangigcwala ijaridi sinyatsha, ngifuna nokukhumula. And le nto le, mina ngihlala ngiyi-one, maye ngenze ebusuku, ngibalekela esibhedlela. Oh, inokwenza vele. Yeah, but manje this time inokungenza. around izokwenza emotel. Izongenza emotel. Eish. And mase ngiyenza iza kamandla, like boom, uyabona? Yebo. Uzwe isifuba ngathi siyaphuma. Uyabona? Uzwe isifuba ngathi amagagasi, uzwe ngathi siyaphuma, inhloko yakho ngathi ilendlebe le izowela le. So manje abantu bangibukele lapha emotel la. Ayi, iye mele ngihlale, ngihlale, ngahlala I think 2 hours or 3 hours ngihlezi so ngaphandle. Bangibukele, lo muntu uyahlanya noma nje. Abazi benze njani. Abazi ukuthi benze njani, but I see ukuthi labantu laba bangibukele. There was a time ngikhumbula bengihlala somewhere ngase Alexander ne. Yangishaya la la bahlala khona kuma flats wama tunnels, yangishaya, angazi mina kwaba ngalidwa i Holy Spirit. I had to pray ngoba ngiphuma endlini, I'm running outside ne, mangiphumela ngaphandle, abomakhelwane, they had to wake up ngo 1 o'clock ntatakusa, bangibukela umuntu nawo ngathi uyahlanya. Uyamemeza kusho ukuthi. Ispirit siyahamba manje nami, sokuvuka the Holy Spirit now, ungathi is fighting whatever that is fighting. Oh, okay. Uyabona? Yep. So people bahlezi emafasitereni bangibukele. By the time uceda, i-Holy Spirit angithi iyacalma down. Ngiyaphaphama manje. Mangiphaphama, I see people now. Ngathi yo, ngene endlini, ngiyalala, angithi futhi doesn't ithi nga entertain this thing, but iyangihlupha. So now lapha kulela sonto lela siyaya, we go, everything, nayi ibhodo. Lamanzi lawa nje wena kufanele wakhulekele. Alandwa ngaphandle bese bekwa ngaphansi kwetafula. Ngaphansi kwetafula. Okay. Ngaphansi kwetafula mawayenza kumele akhulekelwe, abantu abagulayo kumele benzeni? Baphuza amanzi. Oh yes. Uyabona, abaphuza amanzi, it means ukuthi it's a commandment manje, ne ukuthi indayelo to say ukuthi abantu kumele baphuze amanzi baphole, or mhlambe you take water and then uyithele ebantwini ukuthi abantu bahlambuluke, you understand? Oh. So ilamanzi diwahlala ngakhona, so we do that. Anginankinga ngoba amanzi athathwe ngaphandle. Then I will pray for that, yabona? So indlela umoya o reveal ngakhona izinto akufani, yabona? Kunjalo. Nami angijudge nix. Ngithi lokhu bekusebenza eFaith Mission, la ngeke kusebenze ngoba la kusetshenzwa ngomoya, so umoya will always lead people to do things otherwise, uyabona? Ngiright mangabe ngithi ilamasonto ekuthiwa isonto likamoya? Yes, isonto likamoya. Ngijwayele ukuzwa umuntu esho kanjalo ukuthi, hayi, ngiyakhonza nami, ngisonto ebandla, isonto likamoya. Okay, right. Sonto likamoya, ayilela bhodo lela, always masiya lapha ngithi, no, kwenzakalani ngalela bhodo? Mangihlezi ebusuku ngithi, man, 3 foot wayehlala ngaphansi kwetafula, wayethina masikhonza lela bhodo lela lingavulwa. Why? What is happening? Okay, amanzi ngiwathola mina, bawathelile lapha kulela bhodo lela, kunamanzi na. So now bakufundisa imithandazo, imithandazo babakufundisa yona. Manithandaza, mina I am used to, we pray in Jesus' name, you get me? Yes. So lo muntu lo makasifundisa lo gogo lo uthi, no, kumele nithandazele izinto zala. Ungalifaki igama lika Jesu. Hayi, igama lika Jesu no, asilifaki. Sikhuluma ngezinto zakuphi? Zala. Zala. Umthandazo uyahamba, uyawuza ukuthi i-prayer line ithi so, masifika la ithi so. Mayifika la ithi no, sithandazela izinto lezi ugogo asebenza ngazo and izinto lezi ugogo azisebenzisayo. Those are the things thina kumele sithandaze lapha. Okay, we do that. But mina ngikucult, angisaboni spiritually to say ukuthi lento lesiyenzayo Ye, iphuma Akusiyo. endleleni, yebo. Yes. Ayisiye, baqale bangi-initiate. Mabaqala bangi-initiate ugogo, sengiphila manje naye. Mangiphila naye, ungifaka manje embusweni wakhe loya gogo loya, uyahlala. Njengoba kufaka ebusweni wakhe, iyona ndlela yoku-initiate leyo? Yes. Kusho ukuthi embusweni wakhe, ngikhuluma ngombuso we-darkness manje. Yebo. Yes, ngiyangena mina. Ngibona ama miracles uyawayenza, but ama miracles makawenza, wenza ngeprofecy. How? Lo gogo ukhona ukuthumela ama zombie wakhe. Esontweni? Otikoloshi. Iyenzakala esontweni lento? Angithi sosontweni. Isonto liphumile, mina sekangi initiate. So makangi initiate, sekangi initiate ngani? Ngokuthi wena uzoba iprophet. But manje maka moba prophet, kunenkinga ezikhona empilweni, ne? So manje mangihlezi naye, udlalisa amehlo. Maqeda ukudlalisa amehlo, athi kimi, ithi ngibone ukuthi kwenzakala ini. Angithi ekuqaleni angikhona, ngina clue. Athumele izinto zakhe la zithumela khona, abuye athi, okay, uyabona endaweni so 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 so. Ngithi ya. Athi kunozibani bani wenza lokhu naloku naloku. Ngithi I don't know. Athi thatha ifoni ubafonele, bazokutshela. Manje ngithatha ifoni, sihlezi so, ifoni. Mr Ndlovu, so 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 so, uthi ya, ngisendaweni eso, nginabantu singaka, but manje kunento iyangishaya, but angi-understand ukuthi ngishawa yini. Like ukumshaya kanjani? Like Njengokuthi ngikushaya so. Like uya attackwa, ungathi ushawa ipain, ungathi ushawa yini, ungathi uyalokheka. Mina ngitsheliwe la phambi kwami ukuthi uzolokheka intamo or kuzoyenzakala so. Mina bangitshelile, mina mangikufonela somewhere, wena you then say kimi ukuthi, hey man, ngisendaweni so. Uconfirma lento. Uconfirma lento le mina baceda ukungitshela yona. So inqondo ibuye ukuthi, man, no man, labo phela darkness le, you understand? Impela ububabona njengoba usho nje ukuthi bethumela lamazombi akhe, bebonakala noma? Awabonakali. But uyakhuluma nawo. Oh, uyakhuluma nawo. Uyakhuluma nawo, and makhuluma nawo, uyakhona ukukubiza wena la ukhona ngegama, akhulume nawo through yena ala, nami ngila, mina ngiboni nix, yena uyakhuluma nawo. Akhulume nawe ukuthi, "Hey, manje wena Ndlovu, Mm. uthi lo muntu lo mawuzomenza so, wena ubothi uzomenza njani?" UNdlovu achaze the same, it's very same thing engizothi mangimfonela ikhuluma. Jo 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 jo. Engithuke, ngithi lo muntu lo unamandla musa. Yeah, ubuya kanjalo he. Sengiyatatazela manje, you are glued manje ukuthi, hey, you wanna see more, kanjani? Uyabona? Yebo. Oh, uyayenza makuza abantu, uyabona? Mhm. Athi no, ufona bani indoda yakho, ayimbize ngegama, athi ngegama lakhe, adlale samehlo, adlale samehlo, athi, "Okay, sharp, ngizokutshela manje after ama second." Uze sekakhuluma naloya muntu loyo, "Why wena ujolela uzibani ba?" Hayibo. Aye, wena unonkosikazi, last week wena lo muntu lokubhacile, and lo muntu azange akhuluma ukuthi last week ngimbhacile. Ukhuluma nawe wena ukho. Hey. Uyabona? Yebo. Iye, ngithi no man, there's something la, uyabona? Ukhokho lo kanti wenza kanjani lento le? So athi kimi, athi no, isipho ngasiniweza uNkulunkulu. Hey. Idama uNkulunkulu yaphi izipho man? Ya. So, Impela futhi phela once umuntu athi nje uNkulunkulu, uyazi ukwenza ukuthi lalela. Yes. Yebo. Nami ngithatha ukuthi yini? uNkulunkulu. Oh, uyabiza, akhulume lezo zinto lezo. Lo muntu lokhona ukubiza idlozi. Ne? Yebo. Idlozi elishonile, abize ugogo wakho. Akutshela ukuthi lo gogo wakho, omkhulu wakho, ubani wakini washona, uso so so so, akudescribe le. Ha. And wena usho uthi ya, uyi. Athi lo muntu uthi so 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 so. Ngithi okay, ungathi unobu medium. Yabona ama medium ukuthi asebenza njani? Ngithi ungathi unobu medium, but leyo ukuthi abize nabantu. Aconnect, ayenze conference call yomoya. Eh, ya, i conference call yamoya. Yomoya, and like angijwayelanga lento. Yo. Okay, ayiphushe, uyayiphusha, uyayiphusha. Kufika la khona ke ngelinye ilanga bathi no, kumele sihambe, sisuka, kumele sisuke la eGoli siye ePitori. Khabo gogo, egogo siye emanzini, masibuye emanzini kumele sisontele kuphi, kubo. Uya ekhaya bogogo wakho. Ah, khabo gogo, yena lo gogo lo ong initiator. Oh, okay, yes. So masifika kubo siye emanzini, masibuye emanzini, Emanzini nobhabhadiso mhlawumbe. Kuyobhabhadiswa abantu la. Oh, okay. Masibuya kungena inkonzo, mangena inkonzo, inkonzo ingenile, so umnyango uthi bu uvuleke. Umnyango mawuvuleka kungena ispirit now. Mangena ispirit kuthiwa babangena, bayamemeza bona. Hayibo. But abantu abamemezayo bayabona lesa spirit ukuthi ubani, thina we don't see. Usisi wakhe isangoma. Yo. Yena uyilento ayiyo. So they see both of them. But thina esilapha asiboni. Bathi ngena, bathi niwasimlandeleni amanzi, uthi ufuna amanzi, kuyakhulunywa lapha. So makhulunywa thina sithukile. I am shocked ukuthi exactly exactly here Kwenzakalani lapha? Kwenzakala ini? The last time I checked, we were talking about Christ, but things have changed. So lokokolo angibheke, yabona? So mangibheka abe namahloni to say ukuthi labantwana laba ngathi babone into bokungamelanga bayenzeni. Oh, Bayibone. bayibone. Yes. And la abantu ababona into okungamelanga bayibone, abanye base basenkonzweni. Basenkonzweni bakhona, wonke umuntu olapha sibona yonke into. Sifreezile. But le thule and other family members baya participate. So maba participate, shukuthi ngathi le thule ya participate nalo yamoya. But the rest abathukanga baleya family. Kuthuke thina esize lapha. Lento engena lapha isipoko umoya phela, nayo umnyango uvulekile. Uyabona? Nayo kuyamemezwa. Ulandwa amanzi. So isonto after khona lapho nje livalwe. Awu. Malivalwa kuyathandazwa after lapho, bakhulume, barasa, bayenze ini, bayenze into zabo. Uanti walapha omunye eze kimi. Athi, "Hey ndoda. Uyabona ukuthi phela lo umzalwane lo and uthukile, yabona?" So manje lo anti wabo lo wakhona bese kamuvele ebazalwanini. Yes, eze kimi athi, "Hey umuntu wenkosi. La uyazi ukuthi nithandaza kanjani?" Ngithi ngiyazi ukuthi sithandaza so, sithandaze so, athi no. Njengoba umnyango mawuvulekile lapha, ningapha nina. Yes. uNkulunkulu walabo kuye lo bekangena. Sure. And uthi uNkulunkulu wala. Wala. Yeah. So angisabi free manje. So mathi uNkulunkulu wala, thina masithi size esontweni, kahle kahle senzani? Ugogo eze kimi, abone ukuthi angisekho free, yabona, so free sothulile. And umuntu obubbly, okhulumayo, ofuna iprogress, odila ngeprogram, uyabona, mina I'm a developer. I speak mina development, yabona, I speak ama ideas. So yabona ukuthi useka quiet, akacomment, angibiza, athi no, kusepostoli, amapostoli kuso. Ngithi hayi, mara le a eh ipostoli mayiso, thina manje senza njani? Hayi, kuye masiphuma lapha, lo mama loya athi, hey, phela ningakhulumi ukuthi mina ngitshelile. Oh, okay. Monday mele ngiye kuphi mina, bayongi-initiate. Lokho kwathi Monday uzoba ngekho, uzoba khona ngolwesithathu. Ngolwesithathu ngiye, mangiya ngolwesithathu, sikwakhe, athi ngimele ngisese busy ebathroom. Makathi ngimele ngisese busy ebathroom, mangithi ngiyabheka, nale la bhodo lalihlezi khona. Awu, selise bathroom manje. Yena use, hayi, yena use bathroom, yageza. Ibhodo lise roomini ngaphandle, ngiyalibona nali. Yilo leli lala esontweni. Lasesontweni. Engikhonzela khona. Yes. Angigijima, ngivuka lela bhodo la, hey. Ufuna ukwazi kunani? Ngifuna ukwazi, ngiyathuka, ngithi ukuthi kahle kahle le game lesiphushayo lo akusi game kaChrist le. Ngifike ngivuye la bhodo le. Mangivuya la bhodo lela, ngithola amanye amafutha athusayo. Sure. Amafutha omuntu real le, because mayisesontweni lento ngathi iyabila. Hey. And maseyibila ngathi abantu baba hypnotized. Ibila kungabasiwe, just ihlalele. Ihlalele. Ngivale lapha. Lokho komakeza ndoda, asicale umoya mohamba, so uhamba, so angisekho Comfortable manje. Comfortable manje. The things engizibone la besikhona, ne things esontweni besithandaza zona, ukuthi phela la kuthandwazwa ubumnyama. So ubumnyama lobo bulapha, ubumnyama bokuthi kusebenza amadimoni, kusebenza izinto ezimbi. Ufika omunye umama, lo mama lo uyasonta, lo mama lo basonta ezesisini. Unendoda lo mama lo, makanendoda lo mama lo uhlushwa, uyagula, uhlushwa imimoya, kumele athandazelwe, ayenzelwe, aphethelwe kahle ukuthi imimoya yakhe ibe kahle. Lo mama lo kuthiwa wena kumele uzosonta la, athi phela mina ngiyakusontela, indoda yami phela isonta ezesisi. And yazi, uyazi isinto, amadoda amadoda, indoda, umuntu wesifazane uzolahlala alandela abantu. Indoda. Indoda. Kunjalo. Lo mama lo athi angizokwenza mina ukuthi usontela indoda yakho, ngeke izukutshela. Lo mama lo acale gogo, athi atshele mina, athi okay, bamela la, ngizomenzela lo muntu lo, mara ngifuna ubone, ngizokufundisa, then nawe ukwazi ukuthi kwenziwa kanjani. Okay. Hey. Yebo. Sifike lapha, ayenze eminye imithi, athi unike lo mama lo. Ngithi no, ngeke unikeze lo mama lo. Phela mase unikeza lo mama lo, wena uphulela lo muntu lo muzi, and la kusesontweni. And makusesontweni atima lo muntu lo mele azongena la isonto, yabona. Ngibiza abantwana balo mama lo, bebekhona, ngithi hayi, athi no, laba bathi umama uyagula. Ngithi as much as agula, siyamlapha noma lo muntu lo sihlukanisa ne nekhaya lakhe na, ngoba kumele aphume lapha willingly, so uyabona, masimeza so asimlethi kuNkulunkulu. Hayi, kumele kube nabantu abazothandazela, abazothandaza lento zakhe. Athi okay mntwana wami, ngiyakuzwa nokukhuluma iqiniso. Ah, mina ngihlukane naye, ngihambe. Mangihamba, uma ngalo mama luze esontweni, unesambatho mama lo, uyasonta. Ngithi gogo, manje mama lo kanjani, indoda yakhe ithini? Athi angilungisile. Hey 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 hey. Ngimnikile leya mithi leya. And mangimnikile leya mithi leya ukuthi lo mama lo abe right. So uyile, indoda yakhe imamela yena Jo. ukuthi yena uthini. Eish. Yebo. Izinto kushuthi imithi amdlisa yona. Imithi into efana amdlisa naleyo. yona. So ngithi oh okay, sengithi nami ngithi azini, ithi lento le angifundisa yona, ithi ngihlale ngicede ngihambe. Oh, okay. But ukuhlala kwami sengibona kakhulu manje. Eish. Phela sekuza abantu. And makuza abantu, sekuna ini manje, i darkness seya operate. Ngiyenza enye project, ngibe ngibanjwela i-meeting, kuza enye ingane yakhe, ingane yakhe inyanga, kuna kunosisi wakhe lo ngikutshela ngaye. Izangoma kuyizangoma ezisebenza ngemithi naye. Kuba ne-meeting yokuthi lo muntu lo ongidisturba kule project le engikuyo kumele ashawe ashone ukuthi mina ngithathe. Bazothumela into zabo zimbulale, yabona? Yebo. Mabathi bazothumela into zabo zimbulale, mina ngithi okay, ey, ithini, ngifuna ukubaleka, yabona, anginandlela, kumele ngithi ithini, ngicabanga. Mangifika endlini, ngihlezi endlini, ngifike ngaboma 3 late ebusuku, kufona ingane yasekhaya. Ithi, "Yendoda, phela ngikhuluma nalo gogolo, lo gogolo uthi mina ngikubonise amabaka wokuthi lo muntu uyamela afe." Ngithi, "Mara ubulala umuntu kanjani anengane yakhe?" Ngoba la thina sikhuluma ngesonto, sesontweni lapho. Then makusesontweni sithini ngebody of Christ, the one esifundisa ukuthi abantu kumele bacolele? So kumele ngibulale abantu laba, ngibabulalela imali? No, mina ngeke ngikhona. Ngithi fonela lo gogo lo wena, ngoba uyakhuluma nawe, umtshele ukuthi ubhuti wami uthi akafuni. Yabona? Amtshele ukuthi ubhuti wami uthi akafuni. Nami ekseni ngimlande lo gogo, ngithi, "Hayi mina, hayi gogo, hayi mina, hayi, bulala ngeke." Hayi, imali, ngiyamtshela, ngithi, "Gogo, ngiya understand imali. Mina imali ngiyayazi." So ma imali yeza iyahamba, so mase ngimbulala nginayo and izongenzelani imali? Ngoba imali, it was designed ukuserve ipurpose. Imali is not designed ukuthenga isinkwa kuphela. So that's why noma uthenga isinkwa, imali ingakunikeza ipeace. Eish, yeah. There are people with money, but imali ayibanikeza ipeace, they don't sleep. Ey, Na, qinisile. Nama I had money, but bengathola ipeace ngoba bengisuka mina ngilala ebhedlela. Impilo yami ingana peace. So akuna peace ebathi umuntu una unemali, ayikho that peace. I-peace is whereby umuntu a accept uChrist Amen. as awumsindisi wakhe. There will always be joy whether there is money or no Noma money, ingekho. Ey, because of qinisile. the most important thing empilweni, it is the purpose that you must serve. Amen. So sibizwe thina la emhlabeni to serve that purpose. So uNkulunkulu maka empowera umuntu ngemali, empowerela umuntu ngemali to serve their purpose. I'll make an example ngemali. You look at uPatrice Motsepe. UPatrice Motsepe una money, but the people can ask ukuthi why Patrice Motsepe anga resign, ahlale phansi ngoba unemali. Patrice Motsepe will not resign from money because that money, it was designed ukuthi aserve purpose la emhlabeni. That is why the very same purpose akhona ukuthatha imali anikeza ama-club, akhona ukuseva eAfrica, akhona ukuseva in all sectors the economy, so that ukuthi the country be stable. It is because of that purpose, not because of other things. So people sifuna imali ngoba umnyama, sifuna imali ngendlela embi because of sithi thina money will do something or a lot to us. It will buy bread, but it won't give you a peace. Nakho ke. It will never do that. Ebalekile ipeace, yes. I-peace, you look at kuMadlanga, abo generals, abantu ne-status, the same money Yo. bebayenza ne today is not giving them a peace. Eish. Yebo. Ama families balwa over imali, but before the money iba khona, baba ne peace. People balwela ama four room namhlanje. Hey. And balwela ama four room before abanikazi bendlu bebakhona, the peace was there because abanikazi bendlu bafuna ukuthi babe united. So abanikazi bendlu, they've passed on. Eish. Laba bakhona laba, they are fighting for lento leya, so lento le benza ukuthi bangabi ne peace. Bayazondana abantwana bomuntu, bakhule kahle but bayazondana. Omunye uma wabona omunye athi, "Ngizomgwaza lo, ngizomenza ini," because of that. So going back, mina I refuse to say ukuthi no, ngiya understand imali. Ngiya understand imali. Imali hayi, ayithengele nomuntu ubuthongo man. Nomthenga umbhede, but Lutho. angeke ithengele umuntu ubuthongo imali. Ayithengi peace. As much as ipeace expensive, ipeace is with Christ. Amen. So makumele mina imali ifike kimi, izofika. So ngibatshele, abone lo gogolo, athi no, angibiza, athi no man, ikhona indlela lento lokuze uyithole. So uNkulunkulu mina angivezele ebusuku ngilele ukuthi labantu laba bafuna ukusebenzisa wena. The minute they see ukuthi uthola lento le, bazokusebenza ngemithi ukuthi wena ube sigcila sabo. Eish, yeah. Uyabona? Yeah, vele babe kubambile lapho. Bebangibambile. Ngikubona nami. So mangiya, ngiyaya, ngiya initiate, ngiyabuya, ngiyabaleka, but ngama During the week kuba nemikhuleko ebazalwaneni, mina ngisebazalwaneni. But ngapha ngiyagula, abazalwane le ukuthi bashaye le spirit lesi, lento engihluphayo, abakhoni. Eish. Yabona, but ngale ngiyaphola, ngiyezwa nami ukuthi hayi, ngine peace, ngiyaphola, izinto zami zikhona ukwenzani, zikhona ukubalance, zikhona ukurun. Iphusheke. Umntwana khona angibize athi, "No, I will teach you ukuthi izinto eziso ukuthi udile ngazo, udila nazo kanjani." But ngithi, but the way ungifundisa ngakhona, ungifundisa ngobumnyama. Yabona, but at the same time ingqondo yami ithi, "No, wena cedelela lento le, ungaloku utshela labantu laba ukuthi you don't want this, you want that." Yabona? Oh, uh-huh. Ngiplay along. Mawukhuluma ngento ngithi, "Yeah, we will do it." Ithi sicede le, masiceda le then senze le, singayenzi into eziyongidisturba lezi. Yabona, ngoba ngapha uthe mina uyangithwasisa, ngapha mina manje senze kumele sisindize ebusuku. So ukundiza ebusuku singandiza, but asibone le so that ukuthi energy yami ifocus la, masiceda la size ngapha. But hayi, umuntu wethu lo. Then they started teaching me things now. Uyabona? Yebo. Ukuthi into esoyenziwa so, into esoyenziwa so, into esoyenziwa so, nami sengiyabona ukuthi, oh, umuntu wenza so, thakatha so, bamenza so. Oh, sengiyabona. I'm not participating ukuthi mina I can thakatha umuntu, but I see how they do it. Benza kanjani? Okukhumbulayo nje mhlambe okungathi nawe wathi mawukubona bekufundisa was shocking, mhlambe obona ukuthi futhi ungakushare. Ukukhulumisa abantu phakathi kwebhodo. Bona angithi the spirit kwakumele mina ngizokhona ukubona ukuthi ibhodo le operate kanjani, leli bona bebalisebenzisa. okay yes yes Uyangunderstand? So mina mabakwenza lokho, ispirit besinga connect nebhodo to see inside now ukuthi what is it that they are doing, but bona bebabona izinto. But mina ngithi, "No, ngifundiseni lokho." Manje ngifundisa lokho, masiceda lokho mina ngikhona ukungena phakathi kwale bhodo. It means ukuthi now it's ownership. Now you will own that. Uyabona? Yebo. Then lokhu ekhaya bebakwenza kwesonto, okhaya bebakwenza ukuthi kuthandazela abantu. Uyabona? So ngifuna lokhu ukuthi ngifundiseni lokhu, mase ngazi lokhu, then we'll jump, ngigraduate, ngene ngapha. Then ngizoyimastera le game. Ihamba isikhathi, siyahamba, yonke into yethu iba sharp. Hayi, siyaphusha, sebayangithemba now mabayenza izinto or kubizwa umuntu, I am there. Ukuthi babiza uNdlovu. Lo bizwa spiritually. Yeah. Manje. Ubizwa spiritually. Bakhande ngila ukuthi bazoyenza iaccident, I am there, I'm listening ukuthi bayikhanda Hayi wena. kanjani. Bebenza nama accident khona la. Ah, i umbuso we darkness, yikho iBhayibheli lithi asilwi izimpi zenyama negazi, silwa nama principalities, nama rulers of darkness. So the rulers of darkness, they have people as much as i Holy Spirit or uNkulunkulu anabantu emhlabeni angena kibo, afika asebenze nawo. The spirit of darkness will come and choose wena mawungana Christ. That's why they say ukuthi Christ ungumsindisi wakho noNkulunkulu wakho. Mawuthole yena, uthole yonke into because of the spirit esaka Christ noMoya Ingcwele. Uzoba bloated ngaso. So any spirit esifuna ukungena ku portal yakho ngeke singene, ngoba ispirit saka Christ sizokhahlela lesa spirit lesi. Amadimoni, imimoya ngeke ize ingene isebenze kuwe because of into ezoba khona ukuthi that spirit saka Christ izodominate kuwe. And then eminye imimoya izokhahleleka. No, whether you like it or not, but izo eventually nje izophusheka iphume kuwe. So mase ihamba, mina I'm playing along. Sisesontweni, kuorganizewa nokuthi, no, wena you will start isonto, but isonto ngeke uzulirane, but wena uzophusha nathi. Uyabona ngani, njengani ngesivumelwano. So makuzophusha nathi njengesivumelwano, babuye bayenze enye ritual, babazoyenza iritual, mina sengiyaceda manje le ritual leya ingene, bathi, "No, yaka eyami, kumele bangifake kuyo." Shuthi mabangifaka kuyo, mina ngizokucala mina ngigraduate so that ukuthi after sengibuyele mina ekhaya, kucale kwenziwe ini, sengi-initiatiwe kulesa step lesa sobumnyama. You get me? Yebo. So espacini sokuthi lapha ubumnyama ngena, ayisiki ukuthi bayenze ritual. Mina ngisendele umntana sekhaya i-message, ngithi ngifonele uthi bayangifuna. Oh, okay. Makangifonela ngithi bangifuna serious serious, athi manje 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 manje, ngiphume ngithi, "Gogo, ngiyabuya." Ufuna ukubaleka. Ngiyabaleka. Okay, yes. Uyabona, kanjalo ngibaleke. Mangiceda ukubaleka, ngihambe ke manje. Mangihamba, mangibuya, ngiba umuntu ukuthi yazi I'm sick. Angibuyi same day, ngithi I'm sick. Ngiyazi ukuthi le weekend lemele ngihambe, I'm sick, but bona they are waiting for that. So mabamele lento le, lokokolo siye endlini, kube nomsebenzi omkhulu. Churches were there. Mina angi understand le game le yamapostoli, ukuthi le game le yamapostoli ikanje, mkhulu. Le game le yalamasonto labathi amasonto omoya, yes, omoya, we agree ukuthi omoya. There are people aba initiate izulu to assist umhlaba, abazoba ama voice kaNkuluNkulu. But then iBhayibheli isifundisa ukuthi kuJohn ukuthi le mimoya lemele si assess ukuthi imimoya enjani, sisebenza ngemimoya enjani. Le mimoya igcwele kulamasonto lawo. Le mimoya leya ikhohlakele leya. Akusuka umoya ongcwele. Akusumoya oyingcwele. So I've been there namapostolo from the day bangiletha endlini. I went to different churches. Ungathi kunoNkulunkulu wabo oyi-one. Different churches yamapostoli. Yamapostoli, yes. So they don't preach uChrist epostoli. Akusukuhleba mawungafika epostoli, abantu they don't preach uChrist. It's so emapostolini, emasontweni omoya. Mina ngiyahamba ngiyothwasa. Mangihamba ngiyothwasa, mina ngisebenza ngabaphansi. Mangibuya mina ngisebenza ngabaphansi, nina maniza nizosonta la ejardini. Nina nizoba nikhothamela uNkulunkulu wami. Nina enizaya nazi. Enizayo, you don't Wena know. Uwo wazi. Yimi engaziyo. Yeah, ish, cause wena vele usuku initiate initiatiwe. Yimi engi-initiative. And then awubi lapha umfundisi rubani ungathwasa. Oh, yebo. Ungawachecka everywhere. Mele ube uthwase qala. Masocedile ukuthwasa, then you can run the church. Abantu mabazile esontweni, uzozwa baya baya in the name of an angel. Bathi ingilozi yala, uzwe lamasonto lawo moya bakhuluma ngengilozi. Ethi uqinisile They vele. don't talk about uChrist, they talk about ingilozi. Ish. Ingilozi abakhuluma ngayo, ingilozi ehamba nomkhulu kabani bani or ukhokho kabani bani. But they don't come ngaleya ndlela, but they come in the name of ingilozi. yes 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 Kugcwele number 1 inkohlakalo lapha nenhliziyo ezimbi. Kugcwele ubudakwa kakhulu. Kugcwele nokungayihloniphi. Khona ngibacabangayo lama characters owamentionayo, ngiyawabona kubona, yes. Kugcwele ukungahloniphani. Akunamishado lapha. Abafundisi bakhona abasingile, nabomama bakhona abasingile. It's because of there is no Bible or izwi likaNkuluNkulu eli center stage. Bona one, they are using izwi likaNkuluNkulu, baliusa as a transport to do whatever that they want to do. Singathi bacasha ngalo. Bacasha ngalo. But after lapho, yonke into yenzani imoshekile. Isonto lani labathi Elikamoya. thina sele elikamoya, amasonto ukuthi isonto likamoya, they are very dangerous, ngoba abantu abalapha abaningi aba understand umoya. Khona umoya kaNkuluNkulu o-operatayo, khona umoya kaSathane. Udifa njani umuntu onomoya kaNkuluNkulu? Unokuthula. Umuntu onomoya kaSathane akanakuthula. But these people bathola ngenzondo yabo ukuthi why abantu abathi semasontweni womoya inzondo yabo ingaka. Umfundisi akamind ukusuka esontweni asonta lapha, abuye umthole kwenye ithaveni aphuza utshwala. Ey, yebo. Bakhona obaziyo. Impela. Nawumama bakhona. Thola mile lapha bhema. Aka akusana ihlonipha. Kodwa lo muntu uthi uyasonta. Lo muntu lo ukuthi uthi wazi izwi likaNkuluNkulu. Yebo, wese uthi umfundisi. Wese ukuthi umfundisi. Ah, we are not judging people, but I'm just showing you the character. We understand? Yebo. UJesu uthi abam abantu nizobabona ngama fruits. Amen. Abam. Yes, lisho njalo. Ama fruits nizobona ukuthi laba bakaJesu. And bakhona oNkulunkulu la emhlabeni. Yikho iBhayibhelini kuExodus bathi ningangihlanganisi nabanye boNkulunkulu, mina I'm a jealous God. Hey. God understood ukuthi there are abonye aboNkulunkulu. So abantu mabeza lapha, mawungabheka emasontweni omoya, bengitshela nomunye nayizolo kule meeting na, amasonto omoya, why kwamasonto omoya anenhlupheko engaka? But umoya can reveal things to them. Nakho ke. Then let us ask that question, si unpack and sikhuluma ukuthi why there's too much poverty lapha. yeah yebo Why mina ngizotshela abantu ukuthi ingilozi yami, abangeza kwami, ingilozi yami izobasebenzela ukuthi into zabo zikhanye, ne? Ibe nokuthi mina ingilozi ekhaya kugcwele i-unemployment, kugcwele i-poverty ekhaya, then uyibiza ukuthi yini? Ayikakakukhanyiseli wena mfundisi kuqala. Qala wena. Kodwa uthi izokhanyisela abanye. Yes, ngoba you must see your God. Angithi ne? A-operate empilweni yakho. That is why mawumfundisi, uNkulunkulu makubizile, uNkulunkulu will give you ama exercises. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu unobumnyama bakhe abusebenzisayo. uNkulunkulu makazohluphekisa uDavid, uDavid abengahluphekiswa uSaul. Uthi umoya kaNkulunkulu okukhala wangena kuSaul ukuthi uSaul ahluphe uDavid. uNkulunkulu understood ukuthi yeka khona ukutraina uDavid, but uDavid amela train uSaul. That's when uDavid understood ukuthi uNkulunkulu ubani. David was a head boy. UMoses makasuka e-Egypt abuya ahlala kaJethro, umoya kaNkulunkulu sizobiza ukuthi is a spirit of God esi darkness esebenza emuntwini. Kunezinye izimpi awushawa uSathane, awulwisa uSathane, usukuluswa uNkulunkulu. And uNkulunkulu uyazi ukuthi when to stop lempi le. Kuneminye imithandazo ungayithandaza nganga nangamalimi, ngeke uze winqobe until uNkulunkulu adawo, "Okay, uzulu umntwana wami, thi ngimyekele." Ish. Hayi ukuthi Sathane. Ezinye izimpi sizithatha ngathi thina uSathane uyasilwisa, ezinye izimpi zibuya kuNkulunkulu. uNkulunkulu akuphanishe kabuhlungu ukuthi wena uzolandela yena. uMoses ufika, uNkulunkulu makakhuluma naye athi hambe eEgypt. uNkulunkulu uthi hambe eEgypt. UMoses uyambuka ukuthi mangifika lapha mina ngizoyenza, ngizothi wena ubani? Amtshela ukuthi uzobatshela ukuthi I am what I am. uMoses makafika eEgypt, kwenziwa yonke into yaseEgypt. uNkulunkulu uthi, "Moses, lapha eEgypt uFaro akanamandla, yimi engenze inhliziyo yakhe ukuthi igobeke for isake yani abantwana baseIsrael to see imihlolo kabani?" KaNkulunkulu. Ey, ngiyakuzwa. Yebo. Angakufaka uNkulunkulu enhluphekweni asave spirit sakho. Kungana iDevil, uDevil operator. God angakufaka entweni, angakulungisa yonke into, not u uSathane. Ngoba kuma instances amaningi we say ukuthi uSathane, akusu Sathane. Kwezinye izinto uNkulunkulu qobo lwakhe athi le family le ngijwayela kabi. Enye uNkulunkulu adedele yena uSathane, athi yenza wena, amkhulule angadefend, just to teach you ukuthi akufundise lesson, but asave umphefumulo wakho. Oh yes. Until such a time izinto ze-aligna, athi uzwile umntwanami. For uNkulunkulu ukubusisa umuntu, it takes a minute. Impela. Yeah. It doesn't take years. Those years ezihamba noNkulunkulu, i-training yami neyakho. Sadlula kwi training. Ku training isikole. So that ukuthi understand indlela zakhe zokusebenza. Noma fika kuwo khona ukum understand, ngoba you cannot usebenze nomuntu ongana relationship naye. Mawufika ecompanyini, esimache ufundile, bathi yenza ama articles, uzoba yilawyer. Ama articles kuNkulunkulu naye uzokutrain ukuthi hey, uzolwisa uDavid. Akubizela abantu, akubizela izitha, athi nangu. Wena you must learn to call him, to call his name. Not to say ukuthi Satan bekayiplanile, but because of uNkulunkulu. That is why mongabheka isitori seka Saul, uNkulunkulu ungena kuSaul ukuthi uSaul ahluphe uDavid. Yeah, yebo impela. Ngiyakuzwa. Makakhuluma kuEsaya uthi ubumnyama nelight zenziwe yimi. Sathana akazange adalwe next. USathana uoperate ku darkness because of darkness is hidden. But that darkness was created by God. Mayicala iBhayibheli lithi the spirit of God besiwuvara. Umhlaba bokugcwele ngedarkness, then waletha in ukukhanya. Ukukhanya. Who created that darkness? Ngoba God. Sathani before azodropa, who created that darkness? Yeah, uNkulunkulu impela. God. Amandla wakhe owokuqala nokugcina, uyi alpha and omega. Amen. So yena makafuna uzozenza lezi zinto lezi ukuthi zenzeke, azenze ukuthi zingayenzeki. So these people esikubo basebenza ngedarkness. But the darkness abasebenza ngayo, it appears as if light. Because of when we pray, ubona impilo zabantu bathi banomoya zingathuthuki. It's because of we don't pray the ho- the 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 the, the Holy Spirit. We pray i-spirits. Sigucela i-spirits zasemizini yabantu, asigucela uNkulunkulu. Oh, ngempela futhi. Asigucela uNkulunkulu, we don't call uNkulunkulu, we don't do that. So abantu basebumnyameni. Le spirit lezi destroyer abantu basekhaya. Le spirit lezi zilapha to destroy imindeni, imindeni ayikhona ukuthuthuka. Because of ispirit nespirit sifuna ukuthi userve. And ispirit nespirit sifuna ukuthi sisebenze ngendlela yazo. Ngeke size sikunxenge. Hayi, ngeke. Sona ke ngeke sikuncenge. Ngeke size sikunxenge. Kwamanje uzolala wena, ulele uthi wena ubona ugogo wakhe, ugogo wakho uthi you must do, or athi ugogo wakhe athi ngihlabela inkomo. But mawubheka kahle kahle ukuthi mara lo gogo lo mina or lo mkhulu esikhathi aphila bekangithanda umkhulu wami. Umkhulu wami uyakuthi la ekhaya la asinamali. Mama azongifuna inkomo, mina uthi ngithathaphi? Ngoba futhi ubukeke ngathi uyabona wayangayiprovide kuqala. Wayangayiprovide qala. Ngoba yena uyaye uyabona. Ngoba if mina bengisecathulweni zabanye abantu, bengizothi okay, ngizohlaba inkomo ngenze Thanksgiving. Yes. Ngoba mase ngihlaba inkomo ngisuka ngihlabela ini eqaleni. Mele ngihlabe ngithi hey, ngifuna ukwenza i-Thanksgiving, ngifuna ukubiza abazalwane, kudliwe inyama, kwenziwe ini. Phela uNkulunkulu mina ungivulela into zami zekhaya. Then I can do. But bathi umkhulu ushonile. Bathi umkhulu wami uyangithanda musa. So makashonile umkhulu, ha eh. Azongisogolisa. Hey. Ngimenzeni mina engaka? Yeah. Uma ungayenzi lento le kune punishment elandelayo. Kune punishment elandelayo. That's when abantu baba hooked kuma spirits. Because of leyanto leya othi umkhulu wakho akusumkhulu wakho. It's a demonic spirit esize ngeimage kamkhulu wakho. Therefore you fall wena kuleya trap ethi mina nginje and then there is no other way. So lapha that's when ngabona khona ukuthi labantu basebenza, so leza spirit leza mangicala mina ngicala ngithi we are starting i church. We started i church, masicala i church ngathi no, ku church sizofaka i blue and white. Yes, masifaka i blue and white. Uma uliqala ubese beqedile ku initiate. Masicala semacedile ukungi initiate. So makumele mina ngibuyele so do izinto zabo, mina ngithi ngidle phansi. So mina maye sicala isonto, sicala i blue and white. Mase sicala i blue and white, leza spirit leza bengigijima phambi kwazo, nawo ziyajika zilwisa bani? Wena. Mina. Angisatholi ukuthula, angisatholi, ngikuyalwiwa. Mase kulwiwa mina ngiyasuka manje, ngibalekela kuphi? Kubazalwane. Abazalwane ngite mina ngisakhoni ngale, yabona? Ngibatshela iqiniso, bathi no. uNkulunkulu manje sekasebenzisa wena ukuthi uncede abantwana laba Abaseselapha. Abaseselapha. Oh, okay. Ngoba labantwana laba bayowela kuphi? Ey'ngozini ezobumnyama. Ngoba uyabona abantu, uthola abantu bathi nginama gift. Ngithi mina, igift ihamba njani ukuthi wena uhlala ubopha intambo emzimbeni wakho? Mangikhuluma that language, bekuyi language ukuthi lo yapolitika. Sinje thina. Ngithi, but if that gift does not change your life, ngoba izwi likaNkulunkulu lithi, mina I will transform you, mina I'm like a knife, ngisharp ngapha nangapha. But the same gift, it must transform in impilo yakho. So if it does not change impilo yakho, then manje sizothi gift yakho, what kind of a gift is that? So zingi-attack mina, ngibalekela ukubazalwane. Sengiyabona ukuthi bala manje sengiyi-one. Ngibalekela kubazalwane, abazalwane bayathandaza kuze omunye umzalwane, se-colored guy. Yabona, athi, "No, uNkulunkulu is showing me ukuthi you must go back there." Operate lapha. Ma operate lapha, wena operate ngedoctrine ofundiswe yona. Idoctrine ofundiswe yona yakabani? KaChrist. Christ. Oh, okay. So hamba. Ngabuyela, safaka iblue and white. Isonto thina we do uChrist, nothing else but Christ. Lacala lakhula. Malikhula, the question is that wena why likhula? Ngithi, but mina I'm not using those spirits. Mina ngise Usuphendula labade bekuthwasisa. Yes. And others. Because of sekuba nobuthakathi. But others will send others to say ukuthi, "Ah, ah, kanti wenza ngani lo? Ungathi yena uthwele." Akusikudala afikile, but ungathi iyarana. Ngithi, no, number 1, if I was called, kuzobonakala ngemisebenzi ukuthi I was called. If I'm the chosen one, kuzokubonakala ngemisebenzi ukuthi I am the chosen one. So if then abantu bayeza lapha, kuzobonakala ngedoctrine ukuthi uNkulunkulu ngemisebenzisayo ozothi abantu bazoze esontweni imuphi. Uyayibona? Ngiyakuzwa. Imuphi? Mongaya kulamasonto omoya, abangena basonto abayi7, bayi8, ubheke 6, 5. Abekho mani, abekho baningi. Yeah, abekho baningi is because of naloma kweza umoya wakhe, ispirit zakhe zithi ngeke ngisebenzele le spirit lezi. Bayasuka sebantu banesiganga, abanye banegarage. Uya understand? Because of ispirit. So akuna the center stage esithi nanguNkulunkulu sibhekane naye. That's when ne poverty iwa khona, because of akunamoya oyi-one osebenzayo, ama energies angena endaweni eyi-one, and lama energies mawangena endaweni eyi-one ayacala enzani? Ayacontestana manje. Mina I don't want to rule because of, I mean, I don't want to be ruled by the ndlovus. Sokukhuluma manje ini? Ispirits. Nawe mntana mamuvula ekhaya, ekhaya kumele bakwenzele umsamo, umsamo nawe uvula isonto. Uthola mongena la eWhite City kunamasonto anjalo ayi-10, and you're asking yourself ukuthi kanjani? It's because of those spirits. So ifika la to say ukuthi uNkulunkulu usinikezile amandla to work. So manje sisethembisa, we have established. So umoya is leading now to say ukuthi help abantwana bami kulama area lawa are different. That's when we started now ukuza ne blue and white revolution. Oh, namanje usesekhona lapho, salida lona leli eli blue and white? Eli blue and white. Ngisesekulo eli blue and white ngoKristu. And ipostoli nayo? Ipostoli. Ushawa isigubhu njengamanye amapostoli, but the doctrine is different. But Mabafika abantu kithi bathi le postolo yenu ungathi yobuzalwane, sithi yes, abazalwane. Oh, okay. Because the difference ukuthi sifake uniform thina, sishaya isigubhu, but the worshiping is the same. Wena ngoba manje baku-initiate lapha, wagcina ukwazile ukuzikhipha? Because I believe uma uza kuKristu kufanele uphume kuyo yonke le nto abaku-initiate kuyona. Uzoqala manje this new life yokulandela uKristu. Wenza kanjani lapho? Njengithi kuwe, ngabuyela kubazalwane. Ngabalekela ukuthi no man, there's something there. Bathi bona Go back, but kumele kube obvious ne deliverance. Angithi ukuthi useye ukuthi no, go lead, but leader ngendlela ethile so that ukuthi abantwana bakaNkuluNkulu they come. Abantu baba bayagula la emhlabeni. Some bagula not a physical sickness or sicknesses, but the people are sick because of the spiritual realm or the spiritual activities. People are being attacked by imimoya. Both ubone abantu kuba nepoverty, abantu kuba nani, kune into ukuthi akafika isikhathi sokuthi ngibless lapha, but ngizoblessa, but kune ilona ukuthi there is no blessing at all. If angilungelwa namhlanje doesn't mean ukuthi tomorrow ngizengeke ngibe right, ngizoba right. It's just a process. But kunokuthi kungalungi nix, kungabi ne light, kube dark. Siphila kuleyo mindeni leyo. And leya mindeni uSathani uyakhona ukuthi ayidonse yena, ayenzeni, ayisebenzise ngendlela yakhe. Yikho mofika kulamasonto la bathi samasonto omoya, uthole kunenhlupeko ekhalisayo. It's because of those things. So mina I went back to say ukuthi ithi nami ngibe uMoses njengoba uNkulunkulu angilayela. Abanye mabalahlekile, nami and say ukuthi no, ise iyayenza yona leya, but siyenza ngoChrist manje. Le ndlela obuyihamba yayiyo ngoba bosesontweni, right, bosesontweni, bo bo bogida bosesontweni, bo right, awulahlekanga, but siyenza manje ngoJesu. NgoJesu manje. Yes, mhlawumbe uyenza ngegazi, asayenzi ngegazi, siyenza ngoMoya oNgcwele. The very same thing boyenza. It's a good thing, but the spirit bosebenzisa bokungasiso esi-right, but iza ngalendlela lebo oyenza ngayo, uze ngapha and then uyenze ngendlela kabani? KaKristu. KaKristu. So abafundisi abakuvumela ngapha babazalwane ukuthi kulungile ungaqala, niyavakashelana nabo? Kakhulu nguma organization wabo. Yes, I participate kuma organization wabo. Yeah, nguma organization wabo and we share ideas. Yeah, ngamasonto though abanye abantu banalento yokusaba yokuthi hey, lo ngathi le mimoya le yakhe, uyabona? Ngithi no, akuna mimoya, yimi engibafundisayo because of enye into lo mfundisi makayikhuluma uthi wena ube nenhlanhla ukuthi uNkulunkulu ukukhombisile darkness ukuthi operate kanjani. Therefore you can be able to lead umuntu oku darkness to say ukuthi nayi light, yenza so. Ngoba bengilapha, I've seen that ukuthi hey, hey la so ngikhona ukutshela umuntu ukuthi hayi, suka lapha, nayi indlela. Otherwise bengizoyifunda from the Bible ngana experience ne taste yayo. Manje sewu, yeah. Uya understand? So kwamanje sekuba lula because of mongangitshela ngezinto zangale ukuthi bayenza njani, I will tell you ukuthi ngapha uzivimba so Oh. Ngiyakuzwa. Zingak affect. Mongeza nento yangalo ukuthi bathi ngiyenze, ngizokutshela ukuthi hayi, leya ubumnyama. Le ndlela ihamba sona kaso because of I've been there, I've seen that. Okay, yebo. uSaul makagijima azo before azoba Paul, ugijime ku darkness. That is why it was easy for him, though it was difficult. Ahamba ayobhalela ama Galatians, ayobhalela ama Romans, ayobhalela ama Corinthians. It's because of makabhala ama Philippians, ama Ephesians, makabhala bekabhala from ku experience yakhe to say ukuthi hey, it doesn't work ngapha. Nangu uJesu uthi so. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Oh mama, like laba ade bek initiator, i relationship khona manje ihamba kanjani? It's bad. Yeah, it's bad, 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 bad. Waphuma totally la. Totally. Yikho you will never find me ngina those people. You will find me with our church or ngisebazalwaneni, yabona, because of I know ukuthi people who they but they work ba baphethwe imimoya ebaphethe, so I don't want to associate myself naleya mimoya le. So I hardly invite them. I nasesontweni abafika, they know abantu basesontweni ukuthi ngizokutshela ukuthi la siba kaKristu thina. Here we are Christians. Yes, ilento le ukuthi here we are Christians, we push Umoya oyingcwele, la siphusha uNkulunkulu, la sikhuluma ngeHoly Ghost, sikhuluma ngama principles kaChrist, ukuthi uChrist was wasifela, inkosi, umsindisi. Ilama principles esigijima ngawo. Uthe khona manje niphusha i-blue and white movement, ukhuluma into kanjalo? Yes, i revolution. Blue and white revolution. Revolution. Oh. Yes. Okay, yona iqhamuka kanjani? Is it from God mhlambe? Iza kanjani nje? Okay, i blue and white revolution, it's a concept that we developed to say ukuthi there are people vele la abakhona abahlushwa ukuthi mele bathole i-blue and white, mele bangene entweni zomoya. But mawungena entweni zomoya, we don't talk about i-darkness, we talk about i-light. And there are people abahlezi emakhaya. Thina, we are not people, we don't recruit people from churches, we don't do that. We get people sabantu abafana nabo Peter, ukuthi we need to go siyolanda ama fish alahlekile. Yes, so we are saying abantu abahlezi but athi lento yasihlupha nasekhaya, lento le ikhona, iya operate. Come sithathe indlela kaNkuluNkulu sise phambili. We are talking about umuntu othi mina lento bengihamba but ngayiyeka, angisafuni ukusonta, ngihlezi phansi. Sithi thina, come, let's take this power kaNkuluNkulu sise phambili. There are people who were abused or who are being abused by these forces esilwa nazo. Those are the people who are saying ukuthi come, let us work together to take umbuso kaChrist suwise phambili. Hence nge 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 ngeviki, the first week, sithi thina sizohlangana eOrlando. First week? First week kaJune. Oh, okay. Yes. Sizohlangana eOrlando, sithi eholweni, whoever ofuna uChrist, athi isambatho nami ngasibona, ngoba lesambatho nokusibona, abantu abangena ku blue and white kaningi banokusibona. Abantu bayabizwa ukuthi lababizelwa khona, babizelwa endaweni ezingcolile. And then not ukuthi abanye bayabizwa, abanye banama gift, but kubazalwane uthole esontweni leni, that gift you cannot accommodate. Angazi ukuthi understand. Kunabantu abanama prophetic gifts, wena you cannot accommodate them, but mina I can accommodate them. Indlu yalabo bantu. Masithi thina, no, we are not going to kill it, because if we are to kill it, sobulala abantwana bakaNkuluNkulu abadinga lo mbuso kaNkuluNkulu, abadinga ukuthi uChrist asebenze kibo. So kulamasonto, hayi, uma ungafika esontweni lethu, I think mhlambe 20% yabantu banemimoya, the rest abanayo. Okay, laba banemimoya, usho le mimoya emibi? Ah eh, masikhuluma ngemimoya, sikhuluma ngama gifts la people aba Oh, abanama people who can gift. Prophesy, people who can do ini, people abathi this is what I saw, that's why I've joined the church. Kunabantu abafikayo bathi mina bengilele, but they've shown me umnyango la, bangidirect ukuthi ngihambe njani. We have people ababuya bo Masenchiron, ababuya endaweni ezi different, not ngemedia, but they were shown ukuthi hambe endaweni so, and kuleya ndawo leyo ufike ungene khona isonto. Uma ubalalela, ubani oba directayo? Bathi no, they've seen it balele. Omunye athi I've seen it through my grandmother or my grandfather. Omunye athi I've seen it through my mother, to say ukuthi I must come here. So mina, understanding spirit, I do not identify ukuthi I've seen this, ngi-identify ukuthi idlozi lathi. Okay, ngi-understand. So uNkulunkulu makasebenza ngumuntu, uNkulunkulu usebenza ngento oyaziyo, as much as no devil asebenza ngento oyaziyo, because lento oyaziyo uzoyi-understanda better. Okay, awuchaze. Angafika ngepicture kamkhulu wakho uNkulunkulu, akukhombisa ukuthi this must happen, this must not happen. uNkulunkulu akwenza lokho? Yeah, uyakwenza lokho uNkulunkulu. That is why uMoses makazoya ayolwa eEgypt, uNkulunkulu came, wathi lahla leso stick phansi. Makasilahla, saphenduka inyoka. Why uNkulunkulu bekamkhombisa lento leyo? Bekamkhombisa because of uMoses uyohlangana nabonkulunkulu base Egypt. And then abonkulunkulu base Egypt yilabo Moses aba understandayo, ngoba uMoses bekahlala kaFaro, ama magicians bebayenza those things. So uNkulunkulu, ukuthi uMoses a understand, uNkulunkulu had to train uMoses ngendlela le kwaFaro basebenza ngayo, so that ukuthi uMoses azokhona ukwenzani? Uku understand. Oh, okay. That is why uMoses makafika bakaFaro ibheke, makabalahlela naye uMoses walahlela. It's the same thing. Alright, sibuye size ngapha. Uma sebefikile, according to them, ugogo noma umkhulu ba directela wena, udila kanjani nabo? Mina ngidila nabo abafika bathi size esontweni. Mina I give you ukuthi this is we get ku eclassini now. Thina sisebenza, so sebenza ngoChrist. Sikunikeza the statement of faith, yes, sign. Uyabona ukuthi ujoine isonto njengamanye ama amasonto. If una ilona leyo ukuthi mina I'm gifted, there's a calling, mina must prophesy, thina will pray so that ukuthi umoya oyingcwele kube uyo ozo operate kuwe to see things. Amadlozi niyakholwa kuwo? Ukukholwa ukuthi siwaworship or ukukholwa njani? Ya, mhlambe kukwa worshipa noma ukuthi ayaphana i direction. No. Amadlozi asi we don't worship amadlozi. We don't. I don't know how people worship amadlozi, but I cannot deny ukuthi ngaba nogogo, ugogo wami waphila washona. Yes, lokho siyakwazi phela lokho. Uya-understand? Kunjalo, ehe. And then I cannot stand in front of people and say ukuthi ugogo wami nedemon. Vela basuka namademon. Vele wasiwa namademon, so we don't worship. But niyabelieve ukuthi banganiguide ngandlela ethizeni? Mina I cannot believe and I cannot teach people to believe lapho. I will teach people to say God will reveal things to them, but those things, they might come nge-image kamkhulu, as much as usathana khona ukuthatha unkosikazi wakho. Ukusho ukuthi ku 100% wokuthi uyakholwa kuwo noma ukholwa uthi kune percentage yokuthi khona that percentage esiyikholwayo ukuthi uNkulunkulu uyayisebenzisa. Okay, mina sizothi thina sikholwa kuNkulunkulu 100%. So umuntu makathi sikholwa kunenkolo, amadlozi, ilento le ngizwa abantu bayakhuluma, but like I fail to understand, ngoba nabantu ukuthi bayichaze ukuthi ukholwa kanjani, uyabona, emadlozini, kula khona ngithi I don't know. Okay, mhlambe uzongixolela ngenzela i-understanding nje. Uma ngilokhu Hayi, khululeka, khululeka, khululeka. Yebo, mayesefikile umuntu, umfaka kuJesu ngokuphelele noma uyamupha neallowance yokuthi hayi, uNkulunkulu sengaphinde akhulume nawe through abantu bakini abangasekho? No, mina ngokufaka kuJesu uphelele. I open scriptures zokuthi sokuthi uya-amukelwa endlini kaJesu, emzimbeni kaChrist. Wena namhlanje uyashada noChrist. Angithi uNkulunkulu siyangasebenza like labantu bathi ngibonga uNkulunkulu nabakithi ne? We don't use that language. We use uNkulunkulu. Remember, i issue ye spirituality is very broad, and then one can identify things as understanding spirituality, but mina, when it comes to spirituality, I understand spirituality through Christ, because of uJesu beyangana religion. uJesu kwakumuntu womoya. Whatever teaching or whatever prophecy or whatever miracle bekayenza, it bekuyi miracle through spirituality. Yes, so kula ngifeyila khona. I see, yabona, if ibothi nezinto zamazangoma, bengizodoya amazangoma because I understand it's a religion. Ngizothi no, we don't. Yabona? So when it comes people, ngithi nginokuba confused. Umuntu athi uyakholelwa emadlozini, ngizobuza ukuthi kanjani, how? We understand ukuthi kini ma mayizokhuluma ukuthi amadlozi, then it means ukuthi uzobuthasha maybe ama ancestors owami. Then I can answer to that. Uyabona? But mase sikhuluma emadlozini, ngizothi amadlozi sikholwa kuwa nje, sawawoshipa, siyagucela, singena esontweni. Uya understand? Ngoba uma ungena esontweni lethu, I will invite you. Akunalezi ukuthi ku-preacher lona lo. Ungena esontweni, siyaworshipa, maqeda ukuworshipa, umfundisi, njengabazalwane, umfundisi uyangena ayi-one, preacher for 45 minutes. Makacedile, singena emnikelweni. Makacedile ngemnikelweni, imemezelo. After imemezelo, sonto liphume. Oh, okay, njengabazalwane njengoba njengabazalwane benza. The way they do it. Niyayenza ne-sinners prayer? Sinners prayer? Yes, we do. Ukwamukela uJesu? Yes, we do that. Ayikho, like, I'm a product yabo. So I do not, like, I subscribe, I belong there at the same time. Whatever I do, I consult the word of God. I don't do things because of ngayinyangeni yathi. Yikho nginalento yabantu bathi ungathi lozibona kakhulu. Ngithi ukuze ufake izinto, who gave you that authority or audacity ukuthi wena ugcine sofaka izinto emzimbeni wakho? Athi ngibone mina bangikhombise ngilele. Ngithi, what if ukhombiswa idemon? Because of izinto zomoya, kunabantu abakholiwe. Ba bamukela uJesu, bakholwa, they can pray in tongues, they can do in tongues, but there's a one subject is issue yomoya inabantu abayi understand better. Abantu aba understand better are those people aba participate phakathi kwentweni zomoya. Because of people abekho entweni zomoya but bazogxeka izinto zomoya, bangazi understand ukuthi kahle kahle what is happening ngale. It is the office on its own le abantu ababizelwe kuyo. So that office may come as a light, it may come as a darkness, but the fact remains ukuthi i-office yomoya. You might say ukuthi nginomoya, ngibizwe uNkulunkulu, kanti no, is the devil okubizile to distract in indlela kaNkulunkulu nabantwana bakaNkulunkulu. There are pastors abanocommenta ngendaba zomoya. Ngithi indaba zomoya I was understand because you are not called kuleya office leya. Though you can comment, though you can do things because of upastor, izwi likaNkulunkulu ini, but uNkulunkulu usifundisa ama five ministries angasebenzisana, but there are those who excel ema officeini wabo. So a prophet will excel e-ofisini lakho. Uzokhuluma into, mina ngizoyithatha ngithene into a spirituality now to say ukuthi hayi, la bengekho. So umuntu uzofika kimi athi, why uthathe ini lamanzi lawo wathandazela umuntu ngawo? Ngithi, I did that because of there was a revelation kimi. uJesu wayenza umuntu amehlo, wathatha udaka yena wayenza because there was a revelation kuye. So into zomoya lezo, mase sikhuluma lapho, sikhuluma into zani zomoya, sikhuluma izinto zebiblical ukuthi we kneel down, we pray and it is amen, we wait for your answer. There are things ezomoya okumele uzi exercise. Ngaba ne revelation ukuthi ngihlezi nawe manje ukuthi uphethe into, so ngibone amanzi ukuthi thatha amanzi lo muntu lo wathandazela umphuzisi. Useselapho nje, mawuthi izinto zomoya, imuphi umoya? Umoya kaNkuluNkulu. Umoya ongcwele? Umoya Holy Spirit. Ongcwele, yes, umoya ongcwele, umoya kaNkuluNkulu, yes. Okay, another question, like sinasebenzisa izinto ezifana noma oil or anything ephathekayo nje? Niyakusebenzisa? We don't do except amanzi. Anything ephathekayo? Anything ephathekayo thina, hence I'm telling you ukuthi amanzi, because angeza as a revelation kimi, not kwabanye abantu. Angeza as a revelation ukuthi uyagula lo muntu lophethe into, so thatha lamanzi lawo ne wabusise. Akuna anything ngawayenza phambi kwakho, ngiwabusise, ngikuphuzise wona, uphole. Hayi ukuthi amanzi ahlale khona. Ah eh. Hayi futhi ukuthi Epompini, ayathengiswa. Bawalande lapha epompini. I've done that ebantwini. I've done that, I've done that. Umuntu asesontweni aphethe imimoya yakhe, ngithi letha amama ngikhela amanzi, angikhela amanzi, fike mina ngithandaze egameni lika Jesu, ngithandaze, ngithandaze, aloku aphethwe into zakhe. Le deliverance siyenza sabazalwane, umuntu alapha zawe, mina ngize ngimshaya ngamanzi. It's a revelation eza kimi, but that revelation ngeke iye komunye upastor because of pastor ka operate eofficeini yami. That is why if you can look at ama prophets ne, kunama symbols abasebenza ngawo because of ku prophetic ministries, there are things that are in heaven but they are related to in nature. Like for instance, when uphupha, uNkulunkulu will show you iphupho ngesymbol yento yasemhlabeni, then wena osumuntu omoya kumele uyihlanganise ukuthi lento ikhuluma ngayo. Like umuntu akhuluma, aphupha inja imluma, then you must begin now to understand ukuthi umoya uthini. Uya understand? Okay. Because of inja, it's a loyal thing that was created by God. Inja ayinabo ungozi, iloyal inja manje umnikazi wayo, it's very loyal animal, yabona? But mase yokuluma lento eloyal, wenzakala ini? It's those kind of things. Ku prophetic ministry we talk colors, colors like this, ukuthi the color, it means this, the color, it means this, the color, it means this, yabona? In spirit, when we use this color, isuka kwenzakala ini, including nako darkness. So those even numbers, we understand? Yeah. But the people, because of they do not operate kulesa space, angeke understand the language. Uzothi labantu abalapha bathakatha, then mina ngizothi, but uJesu makathatha leya udaka, makagcoba umuntu athambe emanzini, bekathakatha na? Ngoba amanzi asetshenziswe abo Elijah. Elijah bekathatha inkosi ayifaka 7 times. Awujesu, ngisekhuluma ngama prophet. UJesu came to use what? Water. Hayi ukuthi wafika la eBethesda wathi, "No, amanzi wena bohlalele ini." Indlela uNkulunkulu asebenza nabantu ngayo, because of water is pure. That is why ne-spirits masithola la khona zingakhona ukuhlala khona. Bathi spirit kunama marine spirits, lesa spirit la singahlala khona, sihlala emanzini. Wena as a prophet, if you want to use that word, mele ube nomoya to speak nalena nalesa silwane sihlezi lapha emanzini. Wena you must go there and then uthandaze ukuthi ndoda or bani de uzothandaza ngakhona, I don't know, ukuthi I want to use this water. You don't want that spirit. You want what? The water. Seke kwenzeka wahlangana nesimo esinjalo? Yes, kaningi. Nisuke nobhabhadisa? Yes. Kaningi. Asinama swimming pool thina. We don't have ama resources. The only place esingaya kuyo kusemanzini, but you must be trained kungena lapha. Ayingizofasta ukuthi ngizoya lapha, ngifike ngikhulume nawo, ngikhulume nawo, ngikhulume nawo, because of the spirits. Leza spirits lezi azifana nespirit lezi uJesu wayethi akhipha amadimoni, wathi zihambe nengulube. Izinto eziningi ziphelele emanzini. Abantu bayathwasa, bayenzani, baphelele emanzini. But ngithi, but you understand the power elapha emanzini, ukuthi what is happening there. Mazingena leza spirit, wena mawukhuluma, ukhule, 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 khuleka, by the time uqedile ukukhuleka, you wait ne, uze you'll feel it kuwe, umoya ukhuluma nawe, peace. Into oqala uNkulunkulu akhuluma nawe ngayo, kumele uyifeel kuwe. Novalo kumele ulifeel kuwe, to say ukuthi yeah, there is a peace, there's a joy kimi. Then mase kunjalo, kungena wena kuqala, ufike ume lapha, then you can call people ubabhabhadise. Yes, but awekho ama swimming pool. We don't have those resources. We use what we have. What we have ukuthi kunamanzi emfulo, emfulo singabhabhadisa abantu. Yes, aclean lamanzi lawa for abantu bangangena. Yes, aclean amanzi, mara kumele kungene bani? Wena othunyiwe kuqala, ungene lapha, bakubone ulapha phakathi kwawo, ubabize ukuthi come. Okay, why black and white? Why ningavelanga nathi ayi, asichoose i-uniform, or maybe nichoose another color? Why black and white? Thina we Is it black and white or blue and white? Blue and white. Yes, why blue and white? I-blue and white sithathe ngokusymbolize i-purity nezulu. Yes. Angithi the blue color, thina sisymbolize the kingdom of God, the heaven. That's why ngithi lezi zinto zizomoya, even the colors, they talk a lot. You understand? Ngiyakuzwa. They talk a lot. There's the energy ezidrawayo. Yes. So only laba abadila ngalama energies, they can tell. That's why nami it was like I was in a position to identify with the spirit lesakusiza, because of masikhuleka khona la mina ngishayeka khona ukuthi no, la kunomoya ongekho right. Uma ngikulandela, yaqala indaba mawuzwa indaba yesigubhu, awukwazi wasihlupha ukuthi lesi sigubhu sasiqhamuka kubani or kumuphi umoya, or wayihlupha wayithola impendulo? Ah, ngaye ngayihlupha, ngayithola impendulo. Isigubhu masiza, ne? Yes. Mangithola kokucala, I got it njengoba ngokutshela ngithi esontweni there was this prophet wangitshela ukuthi wena, you must lead. Wena ngaza ngatshelwa like ama prophet, but isigubhu bengisibona ngisesontweni ngisishaya. And one thing for sure that I understand about the church ukuthi isonto lika Jesu. Akunasonto, isonto lika Jesu. Sathana uganga endlini kaJesu, hayi ukuthi thina siganga endlini kaSathana. We understand isigubhu i-instrument besebenzisa bo Moses. That is why babathi ke eBhayibhelini, bathi uMoses bekathi, bathi not uMoses, uDavid, ukuthi uDavid bekathi makagida bekakhohlwa yonke into because lapha bokukhala igubhu, bokukhala ama bathini lento bekathanda ukwedlalela uSaul. Yebo, timbrel. Yeah, lezi ama instrument. Instrument, yes. Yes, so ama instrument maningi. Thina i-instrument esidlala kakhulu isigubhu. Those ngadlala nama like nelona Flute. Ne-band, flute ini, we play all those things we play ama lo Keyboard. Yes, no, keyboard we don't play. We play that. We understand. So khumbula ukuthi uSathane, according to iBhayibheli, beka genius ngalama game lawo womculo. uSathane bekuye beka intelligent, bekuyi angel, be intelligent. Sathane could sing. Yikho sithi akunasonto lika Sathane, kunesonto lika Jesu. But uSathane will come esontweni lika Jesu because Satan can sing, can do things and then angene ebantwini ayenze izinto ezingcolile. So mina mangithola kakhulu, it was when ngidlala isigubhu phakathi esontweni kuworship uNkulunkulu. That's when I discovered ukuthi yes, ngoba akunasonto lika Sathane. Ngaba namandla ukuthi, and then many times noma bengisesibhedlela bengiyibona ukuthi ngisesibhedlela, ngiselonini, ngidlala isigubhu and isigubhu ngasifunda ngelanga eli-1 ukusidlala. Ukuthi lokhu ungena uphuma esibhedlela, into eyaphela after? After sengamukele ubizo, ethathe isikhathi. Yes, so mase ngicala ngamukela ukuthi I'm taking this thing, ngimuva nayo iphelele, nami ngimangele vela ngisagula. Yeah, azange ngaya esibhedlela ngadiagnose, ngoba manje esibhedlela abakudiagnose bebangabona namhlanje ngathi kuna awuphampi kahle igazi or ini, but the following day mina I'm okay. Yes, but yayiphelela since namhlanje mina I've never been kusibhedlela ekudala. I have never been esibhedlela, ngiphuza amaphilisi angeziningi since, but bengiphila ngawo. Mawuvula ikhabethe lami ukuthola kugcwele amaphilisi. Oh, all right. Ay no, ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa kuloko kushoyo. Hayi no, siyabonga nje ubufakazi buyezwakala. Khona this question ebengithi ngifuna ukuyibuza isengibalekele, mhlawumbe ngizoyikhumbula before sivale. Yeah, but nje I think bekuyokugcina. Nakho ke manje ngazi why isingibalekele. But kulungile, siyabonga nje ngalokho sisharele khona. Firstly ukuthi usisharele nje ukuthi yini lento eyenzakalayo kulamasonto akamoya. I believe nani nisathi isonto likamoya nani futhi or nivele nicacise ukuthi likamoya ongcwele? Sithi lakamoya oyingcwele. Sithi thina masithi sithi isonto lika Kristu thina, ours is Oh, isonto Yeah, mawungachecka likaKristu. negama lethu is Saint Emmanuel Christ Embassy. Se Saint Emmanuel Christ Embassy. Embassy. Saint Emmanuel Christ Embassy. Yes, uJesu unathi embuso, uNkulunkulu unathi embusweni wakhe ngoJesu Christ. Oh, yebo. Hayi no, siyabonga, siyabonga kakhulu. Usixwayisile ukuthi siqaphele, kukhona izinto zobumnyama ezenzakalayo. But ke manje uyasibonisa futhi ukuthi nayi enye indlela. Yeah. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Ayikho enye esingathi le i better than in ukuthi people must understand ukuthi masikhuluma nge five folds of ministry, what is it that we're talking about? Because of people who as operate eofficeini eyi-one. Yikho nami ngithanda my late senior pastor athi wena la, that gift is not gonna work because la esontweni we don't push i prophetic ministry. Konje late senior pastor from i faith mission, yes. To say ukuthi no, ngena kulabazalwane laba abaphusha this. Uyabona, so mina abazalwane ngibaphusha, kwangena kibo abazalwane okwamapostoli. Yes, okwamapostolo ngangena lapha, but one thing I understand and then engikuyo and engi-appreciate uNkulunkulu kakhulu ukuthi uNkulunkulu uyena ungifundise yena ukuthi he is Alpha and Omega, ungifundise uChrist, ungifundise uMoya engcwele, yabona, ukuthi uNkulunkulu ungubani. Yikho I can stand in front of abazalwane. I can stand mina in front of abathakathi, uya-understand? Usuke wabona. Ngabona, I can tell ukuthi this thing uzothi ukuthakatha kusobuthakathi, into so I can tell ngapha entweni zaka Christ ukuthi you will never, awufuni uku-accepta lo muntu loya because you are scared of this. You understand? Yeah. So mangihlangana nomuntu, ngiyahlala nesangoma mina, sicoce, so singitshela ukuthi dlozi, ngithi, "What is it that you are talking about?" Phela mawukhuluma ngobungoma, maybe language esingakhuluma ngayo one thing, but mawukhuluma ngobungoma, in short, ukhuluma nge-religion. Ubusangoma, ubungoma i religion on its own, akusi Christianity. Yo religion ehambisana namadlozi nale mimoya I-religion yamadlozi. uNkulunkulu wayo amadlozi, ngoba lapha mawungena they sing, akusingoma zesonto, zezani, zobungoma. Bashawa, ikwashaya igubhu ngendlela yani? Yobungoma. Bagidela lapha ngendlela yabo yani? Yobungoma. Mabathandaza, balayita impepho khona lapha emgidini wezangoma. So it's a religion, we understand? Yeah. Yes, it's a religion yobungoma, but the very same religion yobungoma inokukhanya, inobumnyama, sizoyicuka ngelinye ilanga, but it's a religion on its own. Kuthi angale nje impela ukuthi nokukhanya. Hayi, angisho ukuthi mina Ngingavumi at all. No, ngithi mina it's a religion. Ngizoma uthi but kuyona kunokukhanya, kunobumnyama. Yes, thina we can do any episode, let abantu ba comment, then sizokhuluma ngokukhanya kobusangoma, sikhulume ngobumnyama. Mina ngisisangoma mina, sengikhuluma ngokomoya, we understand? Yeah. And then whoever uzo-debate kuyo abe nama facts ukuthi ngithe lokhu kukhanya. Mina I will come nama point from kuBhayibheli, I will come namalona ukuthi ukukhanya. Hayi, topic for another day. Yes, sangithi is topic for another day. Yeah, we ngiyakuzwa. understand? But mina angisi mina angisisangoma, angikwazi ubusangoma, but the only thing that I can comment ngayo indaba that has to do with spirituality, but I understand ukuthi ubungoma is a religion, because ku religion kunoNkulunkulu wawo wakhona nemithetho yakhona iba institutionalized, so people, they belong there. Then it becomes a religion. uChrist bengasi Christian, uChrist ube kube no neChristianity after uChrist angasekho. Baba identify igroup ya amapostolo, ama the apostles, ukuthi babo bani, bathi laba baka Christu la. Kwaba nama Christians, uyabona? Yes. So ama religion, Christianity nobusangoma, those are different, noma ngathi sizifaka endaweni one, ngeke zisebenze because leya i religion yebo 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 on its own. Angithi mina ukukhanya, mangikhuluma ngokukhanya, ngithi singa observe ukuthi khona into enhle engcono ne elapha leya yayi ngaba ngcono. Asithi lento leya siletha ku Christianity. No, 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 we don't talk there. Sengikhuluma nge-religion on its own, ukuthi mara mase sifika la eMorris Isaacson, sichecka lesa sikolo lesa, mara le subject le baya-master do ama teachers akhona kuyitawo, angazi, understand? Okay, ayikho. Yeah, sure. Ngithi nje asiyenze siyiyeke ngamabomu. Kube yitho sengiyakhumbula bengithi ngifuna ukukubuza, ubukhuluma indaba ukuthi amabhizinisi akho aphazamiseka. Yes. Aqale nini futhi ukuphinda lunge, kwenzakaleni? I think after sengicedile, sengenze sengi-establish nesonto, going back kubazalwane. Kwarestoreka, yabona, uChrist. That's why ngithi I love uNkulunkulu. Kwarestoreka, ama offices wabakhona. Bengisebenzela nabelungu, they came back. Yeah, bengana nemoto, ngama ngama taxi. Everything came back. Then yeah, like I think uNkulunkulu muhle all the time. Uyabona, all the time. So that was a test, that was a journey. Yeah, esingathi ungabheka i-episode and ask me questions around my achievements around then, ngoba sanga sadwela kuyo kakhulu, but we can talk Christ, yabona, kuyo ukuthi la be block yini, la be block yini, la be block yini. And then ukuze lana bathi lana i breakthrough ize kanjani. Oh, hayi cha. Uyabona? Yes. But uJesu phambili, the rest emuva, ukuthi ezinye zifuna i-understanding ne-experience ekhona. Uyabona, ngoba lelizwe leli lirula uSathane. Amen. Mawususasokulawo mazwe nje la wathi uJesu phambili, nami ngifuna ukusho kanjalo, ngithi ongakamamkeli uJesu abe inkosi nomsindisi, umvuma nje ngomlomo, akuyona into lenzima, ilula ngendlela eyisimangaliso. Into ongayenza ulele esibhedlela ungakwazi ngisho ukunyakaza umlomo nje, zilonga ukhuluma uthi, "Ngiyamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi kuphela kwami, ngiyamvuma, izono zami ithethelelwe." Yabona nje, wenze lowo mkhuleko ngempela, izono zakho bese ziyathethelelwa. Kwenze lokho kungakadluli emhlabeni, ngoba ngale kwethuna akekho omunye oshumayelayo, akusekho ukuphenduka nokwenzani. Uma ungaphendukanga, yonke into, i-choice yonke uyithola la emhlabeni. Okwami njengakusho, uma ungakamthatha uJesu, uthatha uJesu. Uma ngabe usuyakholwa kuJesu, qhubeka kuye, ungayi kwezinye indawo. Amazwi akho okugcina mhlawumbe, nama contact, uma ngabe ufree ngawo. Okay, i i ilona amazwi ami okugcina ukuthi nge4 sizoba sise indawo le YMCA ni. YMCA. Orlando. Orlando, yes. Yes, siyocala from 9 o'clock ngoJune nge4, 9 o'clock, sizoba si ne revival, i revolution ye blue and white. Sizoba siphakamisa uKristu. Laba abathi bafuna uJesu phakathi kwesambatho sesonto, so ba bamukelekile, ngoba isambatho sesonto is not only symbolizing ekutheni ubani ubani, but also abantu bahluphekile ekutheni abananazo nempahla zokuthi singayokhonza uNkulunkulu, but baba safe mabase phakathi kwe-uniform. That is why uniform, it represent a particular subject or i-organization. So abathi bafuna uChrist phakathi kwe-uniform, thina sifaka blue and white, amapostolo, sishaya isigubhu. Nge4 sizoba sise YMCA eOrlando. Two, abasidingayo to register to come, bangachecka ku bathi Bishop Sibola ku Facebook, and then Bishop Sibola na ku Instagram. Bese bathi St Emmanuel Christ Embassy, bazosithola ku TikTok esi isonto. But we are inviting abantu abaningi phambi kuka Christ. Abagulayo bangeza, ngoba i crusade ngeyi 4 kuzoba kwi Saturday. Yes, bangafika beze, then sikhuleke sisonke, simdumise uNkulunkulu, baphila abantu. Oh yes, I know, siyabonga. Akho free ngama contact? Ya, ama contact wami, abantu bangangithola nge WhatsApp kakhulu. Bangangithola ku 061 586 2739, 061 586 2739. Kakhulu mina uzongithola ku WhatsApp, ku phone angeke ungithole kule number le. But yeah, ku WhatsApp uzongithola kakhulu. Hayi no, sibonga kakhulu, Bishop Sebula. Sibongile ubufakazi bakho, sibongile nje osisharele khona konke. Ya, yilokho nje ngakusho. Inkosi ayiqhubeke lokho ikusebenzisa. Ya, siyabonga. Amen. Amen. Sure. Siphinde sibonge futhi nasemakhaya konke nje umuntu, inkosi ayinibusise. Sinithanda indlela esimangaliso. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.